uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabingelela ubaba umpostoli Thibande nomndeni wakho wonke ngesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukuletha ubufakazi ngenkonzo yangoMgqibelo la uthe uqeda khona wakhulekela bonke abagulayo. Bekade ngigula nginey'nhlungu emlenzeni. Ngakrunyuka ngisebenza ekhaya, angangabe ngisakwazi ukuqonda, ngihamba ngingasaqondile, nginey'nhlungu emlenzeni nasesinqeni. Bengingasakwazi ukuhamba kahle kangangoba isinqa sasisijekele eceleni, ngingasakwazi ukuhamba ngiqonde nginey'nhlungu. Bengikhuleka baseRoma, ngikhuleke uMeyi 18, ngikhuleke umkhuleko wokunqoba. Usuku nosuku bengizwa ukuthi ngiyalulama, kodwa ngoMgqibelo babeqeda inkonzo yakhe esesikhulekela, esekhulekela abagulayo. Wabesethi wonke umuntu uphilile. Ngaleso sikhathi ngithe uma ngivuka ekuseni, ngavuka umlenze wami sewuqondile, sengikwazi ukuhamba kahle, ngingasaxhugi, iy'nhlungu sey'phelile. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu, nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela kubaba umpostoli, ngiyabingelela nakumama nasekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ngesivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngicela ukuletha nje nami ubufakazi obuncane mayelana nokubhala izono. Baba, ngiyabonga kakhulu ngenkonzo yokuvuma izono. uNkulunkulu uyangisiza kakhulu. Baba, ngathi nami mase ngitholile i-date yami, ngaqale nganomncikaza, ngididwa ukuthi ikude, kodwa-ke ngabuye kubaba wangichazela ukuthi cha, ubude be-date bungangithusi, wangichazela ukuthi kuhamba kanjani. Ngaqala baba ngabhala, uNkulunkulu wangisiza kakhulu. Emva kwey'nsukwana nje ngibhalile, ngaphupha ngihamba ngiya komunye umuzi, ngihamba nomama. Mangihamba nomama kuya lo muzi kukhona abantu abahlala khona kodwa baqashiwe bazosebenza, bazogada iy'ngane. Abanikazi bawo lo muzi basedolobheni, kodwa la bantu ngathi abathinti indaba zegceke, igceke lakhona lenile. Siyafika thina nomama sabantu abazosiza bakline egcekeni bese siyahamba. Ngacabanga uNkulunkulu ukuthi hawu, ngiyabonga, kusho ukuthi ngempela ngoba ngiqalile nje ngibhala kuyacenteka, kuyaklineka. Ngambonga kakhulu baba uNkulunkulu. Kwase kuhamba isikhathi-ke baba ngisaqhubeka ngibhala, kwavela ukuthi kunomuntu okufanele ukuthi ngixolise kuyena, ngikhulume naye, inhliziyo yami nje ebinakho ukumbambela igqubu, nginobuhlungu ngento ayenza kimi, kodwa ngingazi ukuthi ngizomthatha kuphi ngoba ngase ngimblockile nanokumbhlokha efonini yami. Ngakhuluma nomunye engangazi ukuthi unenamba yakhe, wathi akasamazi, nenamba ayitholakala kiyo akasatholakali kiyo. Hhayi, kwawukuthi-ke angazi ukuthi kuphi engizokwenza. uNkulunkulu emuhle-ke baba, kwathi ngomhlaka 10 kulo nyaka 10 Meyi, wavele lo muntu wangi-WhatsApp, wangibingelela ku-WhatsApp. Awu, ma ngithi ngavele ngahlala odabeni baba, ngabona ukuthi ngingayazi inamba, ngabona i-profile pic ukuthi uyena, ngahlala odabeni baba, ngaxolisa. Lapho baba ngamangala ngoba ngempela ngangisay'buza ukuthi ngizomthathaphi, ngizokwenza kanjani ngoba nomuntu ebengithi ngizama kuyena inamba angiyimtholi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, ngawe ngiyambonga kakhulu baba. Siyabonga iy'fundiso esiy'fundayo, siyafunda kakhulu. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu akubusise baba. uJesu Kristu inkosi, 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 uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba Thibande, umama Ntsibande, abazalwane bonke ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ngesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Nami ngizofakaza ngenkosi uJesu esiza impilo yami. Ngizofakaza nje ngokuthi nami umthwalo wami selokhu kwathiwa izolo ziyabhalwa
since nje sakhululwa, wasikhulula ubaba wathi Nkosi uJesu uNkulunkulu uthi masenze kanjena, nami ngabona impela umthwalo usuke emahlombe wami, ngihamba ngikhululekile, unembeza wami umhlophe, ngoba ngempela mangabe unezono awukhululeki. Uyazi uma uhlangana nomzalwane, wayekwazi ukuthi umzalwane but uzazi ukuthi wena sowile, uyawubona nje ukuthi uyabona ngathi izono zakho zibhaliwe, uyazibona izono zakho ukuthi zibhaliwe ebusweni bakho zibe zingabhalwanga. Ngenxa kanembeza osuke ukuwe, wazi kahle ukuthi uwonile. Nami ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi sengihamba ngikhululekile. Phinde futhi ngibonge kakhulu futhi nanokuthi nemikhuleko baba iyasisiza kakhulu, imikhuleko ukuzila ukudla. Sengifunde nokuzila ukudla isikhathi eside ebengingakwazi. uNkulunkulu ngiyambona nje uyayisiza impilo yami kakhulu. Phinde futhi ngifakaze nangeNkosi uJesu yasiza impilo yami ekuthenini ngangigula, nginenkinga lesikhathi ngingakangeni nje ekhaya lezi, benginenkinga yokukhukhunyalelwa isisu, ngiba umuntu ongazathi ngizoteta, isisu esikhukhuma lesikhaleni nje okuvele kube 1 month, ngivela ngazathi ngizothola umntwana soni. Abanye beze besho nangemlomo yabo ke impela ukuthi hayi nini ngizoyithola ingane. Didabu ngibe ngazi kahle ukuthi ngiyalimala emoyeni ngoba akunangane engizoyithola. Ngiyasazi ukuthi nginenkinga nje yokukhukhunyelwa isisu makungena ihlobo, make sekuphela iwinter futhi siphele lesisu ngeseqala iwinter. Kodwa nje since ngisekhaya lezwi, baba, ngiyomuntu nje ophilayo, onesiso esinormal njengabantu bonke. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba ngawe, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu asigcinele wena, uNkulunkulu asigcinele umuntu ofana nawe baba kakhulu, ngoba siyasizakala, siyafunda okuningi besingakwazi ukuthi siyona, kodwa nje ngokulalela ifundiso zakho baba, nangokulalela nje ukuthi uNkulunkulu ahlale phezu kwakho, akugibele baba, ukwazi ukusitshela iqiniso, ungasincengi. Mina ngiyalithanda-ke iqiniso, iqiniso liyamkhulula umuntu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabonga kakhulu. Jesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela kakhulu baba, mama, umndeni wonke, ikhaya lezwi, intaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa ngesivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, ekuseni ongigcinile, wangibiyela, wangifihla. Ngiyabonga kakhulu nangokuthola ithuba lokuthi ngidlulise nje lobufakazi. Bengihlushwa kakhulu ukuphupha ngidla, bese kuyisikhathi eside lento ingilandele, inginakile, ngiphupha njalo ngidla, bese ngiphila njengomkhuleko wamaphupho unganqamuki, ngingazi ukuthi kudalwa yini, okwenza ukuthi ngize ngigcine ngiye emanzini naleyo nto yokuphupha ngidla, ngokuzitshela ukuthi hhayi into encane izophinda inqamuke. Ngangena emanzini ngisahluleka amaphupho okudla ebusuku mangilele. Phuma emanzini lento yangihlasela kakhulu, ngingena emkhosini ngiwuqale ngize ngiyowuqeda, ngiphupha ngidla, ngiphuphe ngiphuza, ingikhathaza lento, ngikhala, ngihlezi ngikhala, ingihlukumeza kakhulu. Kuthe ngelinye ilanga ngihlezi, kwafika nje kwangathi izwi elikhuluma nami ukuthi mangithathe ibhuku ngibhale lesi sono ukuthi ngangena emanzini ngihlulwa isono sokuphupha ngidla. Ngase ngiyabhala, kwaba ukukhululeka kwami kusukela ngalokho. Impela ngiwufakazi, isono musibhala uthethelelwa ungakasivumi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba owangikhulula ngendodana yakhe uJesu Kristu inkosi yethu edemonini lokuphupha ngidla. Ngiyambonga kakhulu, sengikhululekile manje. Ngiyalala nje kungenzeki lutho, noma ngikuphethe ukudla ngibone nje nginikeza abantu, kodwa ngingaze ngidle mina. Ngiyambonga uNkulunkulu baba, uthembekile. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ndiyabulisa tata, ukuqala mandixolise nangokudilitha. Ndidilithile tata ngoba akukho lula ncam.
ndiyoyika kakhulu ngoba ndiyaxolisa, ndizawuthetha into endiyoyikayo enamahlazo, sentsho uba ndineentloni ukuyithetha, eyoba ndiye andakucingela kakuhle ngexesha likaSeptemba 23. Phofu yinto leyo bendiyixolisele kuThixo ngoba waphinda uThixo wandityhilela kwangoko into yoba you are right, you are on the word, uthetha ilizwi. Hayi ke ndayixolisela ndacinga uba ndirayithi, ndigqibile. Till kwayizolo Wednesday apho bendimamele inkonzo yaThursday, ungcwaliso wabantu ubangcwalisa usithi bangashiyeki xa kuhlwitha ibandla. Kwakho into ethi kum, yeyi uThixo uyasingcwalisa ngalo tata, siyakubulela Thixo ngaye. Ndizichophele ke, andikabikho kwimo yokuthandaza, ndiyaziza indlela nje. Kwakho into ethi hey, hayi kaloku khawuxolise kwakhona, ukhe wamcingela kakubi lo tata. Iyo, ndaxolisa ngomthandazo, ndicinga mna ndixolisa kuThixo, ndisekuloo moya yokuthandaza. Khange ndiye kude, ndisaqala ukuadreyisa uThixo. Akavuma noba ndihamuluke laa nto yothi ndiyaxolisa ngoba ndithe utata kwavele kwatsho ilizwi elivele lehla libungxola lithi ukuxolisile yini na kuye. Yho, ndathula ndajama ngoko nangoko. Bendisendisithi ke mna ke ndizawuthi emva kokuba ndiyithethe ngelaa mzuzu ndibuye ndizoguqa ndithandaze ndixolise. Khange kubekho naloo tshansi ke tata, kwaloo laa nto yoba ndifune ukuba ndizoguqa ndithi ndiyaxolisa tata, hayi uThixo, ndithi bawo ndiyaxolisa ndizothetha. Ndoyika, ndathuthumela, ndoyika. Kwanyanzeleka into yoba mandizothi uxolo tata, uxolo mkhonzi kaThixo. Yho, uxolo tata, ndicela uxolo. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ndiyaxolisa ngokudilida. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhayeni lakaNtsibande, bingelela ubaba nomama egameni likaJesu. Ngifuna ukuthi ngithanda ukunibongela kakhulu ngomkhuleko wawumama obusekhayeni lakaNtsibande. Benihambele uNkulunkulu, bazali bethu, benikhumbule nje benamandla inkonzo yomama. Ngizwe ngokwahlukile nje uthi cha uNkulunkulu bekhona. Kwafika-ke lapha nje bese ngisabalalele leyo nkonzo, kubuye kwabekeka ukuthi kimi ngibadabukela kakhulu abantu abaphuma sebefakiwe. Mina ikhaya lezwi kangilibizi ngokuthi yikhaya lezwi, ngilibiza ngomkhumbi. Since ngangena mina kwambuleka kumina ukuthi umkhumbi lo ophuma emkhunjini unebhadi nje, unebhadi, umuntu othi sengenile emkhunjini aphume atshele ukuthi mhlambe ukholisa abantu, khona abayalayo, noma uyala umuntu amfake emkhunjini ngoba ezwa kuthiwa uyabusiswa uma emfake emkhunjini. Mina cha bantu, isibo sami isibusiso ngeke sihambe nomuntu okhetha ukuyihambela yena. Mina mase ngibusisiwe nje asiphumi kimi. Ngabe uyayikhohlisa mecabanga lokho. Okunye ukuthi abanye bacabanga ukuthi umkhumbi uzohlukana nomnikazi wawo, noma ikhaya lezwiki lizohlukana nomnikazi walo. Cha, kuzokwenzeka bazalwane. uNoah wakhe umkhumbi wahamba nawo, akasalanga. Akufunwanga omunye ozoqala phansi angene esikhundleni sakhe. Ngifuna ukuthi njengoba silindele uJesu nje ozobuya, umkhumbi uhamba nomnikazi wawo nabantu abasemkhunjini ophumile kwakhe lokho. Nje yilokho ngithanda ukusho ukuthi kuye kwabekeka lokho. Ngisayilalelele le nkonzo nje, kuhlala-ke kumina kudlala ukuthi ngempela uJesu nje webuya nje. Angazi noma siya-understand-a ngempela samakholwa.
ngoba abanye ngisho sebesumfakile egruphini uvela afika ahlala angaceli angabhukhi sengathi akanazono. Zikhona izono noma ungasindiswa, zikhona izono futhi awuzenzi uNkulunkulu engekho. Umuntu onzenza isono usenze phambi kaNkulunkulu. Uma usaba ukusivuma okwakho lokhu ukhohlisa usathane ukuthi musuzivuma isono, kodwa uNkulunkulu usenze phambi kwakho. uJesu Kristu oyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Bingelela ubaba, ngiyabingelela nasekhaya lizwi. Ngibonga ngaleli thuba uNkosi Jesu esangiphile lona. Ngibe nephupho lapha baba. Ephusheni lami ngikhonjiswa i-exercise leli engibhala kulona izolo. Liyaphakanyiswa bese ngilibuka. Nami ngilibone bese ngiba namahloni. Ngendlela elingekho esimeni esigculisayo nokuthi esikhombisayo ukuthi ngempela iyona exercise le ukuthi noma ngabe ngiyafa uma kukuthi ngithe alihambe lokukhonjiswa ubaba uNsibande, ngabe kuzoba kuyinto emukelekayo yini enhle na? Ngahamba ngayolithenga exercise bengakakhiphi ngikubhala kulona kodwa bese ngilithengile. La ephusheni lami sengikhonjiswa lona leli exercise liyaphakanyiswa. Kodwa ngabe iyona ndlela ehloniphekile yini na okhuluma nami ngayo na? Hey baba, lokho kungenze ngafunda izifundo ezimbili. Okokuqala ukuthi ngempela isiqiniseko sokuthi ngempela uma sivuma sibhala izono uNkulunkulu uyasibona, iNkosi Jesu iyazibona ngoba iyona esikhumbuzayo. Ngokwethu ngeke sikwazi ukuyikhumbulela zonke lezi zono esazenzayo. Okwesibili kukuthi akuyena asivumi kubaba uNsimbande, kodwa sizokhuluma naye uJesu Kristu inkosi yethu ngendlela kababa uNsibande, ngoba ubaba uNsibande uyena uNkulunkulu amkhethile ukuthi akwazi ukuthi asixhumanise naye kulobu bubi bethu esikwenzile, asinxusele. Njengoba esho uJakobe ukuthi asivumi izono zethu komunye nomunye, kodwa asivumi ubaba uNsibande. Ubaba uNsibande uzosikhulekela ngoba sonile. Lokho esikwenzile noma sesikubhalile asingabuyeli kukhona. Sithi ngoba sengibhalile kodwa angikayitholi iday, alikafiki usuku lwami lokuthi ngiyokhuluma nobaba uNsibande bese ngikwazi ukwenza, bese ngiqhubeka ngenze ezinye izono ngoba uNkulunkulu uyakubona. Akuyena ubaba uNsibande oshoyo, akashongo ubaba uNsibande ufuna izono zethu, kodwa uyasinxusela kuNkulunkulu, usisa kuyena ukuba asikhulekele, asithethelele uNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyathanda ukubingelela ekhaya kwaNsibande, ngibingelele entabeni endlu kaJehova kuyabonelela, ngibingelele ekhaya lezwi lesivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyathanda ukudlulisela ubufakazi emva kokuzwa ukuthi abantwana bakaNkulunkulu bakhona bangakholwa ukuthi ngempela indaba yokukalayini yokulinda ayenziwanga ubaba uNsibande. Futhi inkosi uJesu uma sibhala phansi asibhaleli ubaba uNsibande, kodwa sibhalela yona inkosi uJesu. Futhi yethembisile ukuthi uma ngempela sidlule emhlabeni ubhalile phansi njengalokho wasenza isono uyothethelelwa. Ngangingakholwa-ke baba ngo-2022 ukuthi ngempela lento iyiqiniso. So ubaba wathi manginika idate ngo-2022 enginike eka-2023 ngangakholwa enhlizweni yami ngoba kakunesona esasingicindezele kakhulu. So ngangibone ngazuthi nje kuyofika iy'nsuku zami zokuthi ngivume ngoba sengidlulile emhlabeni. So ngingakholwa enhlizweni yami nje, kwaba nokubalisa okukhulu enhlizweni yami ukuthi hawu ubaba ngiyobe ngisaphila pho. Futhi-ke ukubhala phansi kimi nje kwakuyinto ukuthi hawu ngizobhala phansi, ngizothethelelwa yini uma kungenzeka nje ngife manje, ngizobe ngibhale phansi and then ngizothethelelwa yini. Ubaba-ke wayechazile uma enginika idate ukuthi inkosi uJesu yasho ukuthi yebo,
uma ngabe ubhalile njengalokho wazi uvuma isono uzothethelelwa, kodwa ngikholwa ngalokho. Inkosi-ke yangisiza, ngilo ngikhuleka nginxusa kungakafiki usuku lami ukuthi ngivume izono, ukuthi Inkosi ngicela ngampela ingisize, ingenze ngikholwe lokho. Kwathi-ke sekuzofika usuku lokuthi ngivume izono, ngangakavumi kodwa. Sekuzofika usuku lokuthi ngivume izono, ngaphupha nje, ngabona umbono. Uma ngibona-ke ngikule ndawo, ngizongena emnyango kubizwe igama lami, ingathi yimi o-next. Angimbonanga wayephambi kwami, kodwa nje ngabona mina sengizongena. Ngingena kuleyo ndlu ewu-2 room. Uma ngingena kumnyango wokuqala, bese ngiyongena kumnyango wesibili. Uma ngingena kumnyango wesibili, ngifica umuntu uhleli lapha phansi engizovuma kuye. Uma ngabe ngifika lapho, ngifike ngiguqe phansi, ngiyafuna ukumbheka lo muntu, kodwa ebondeni ayencike kulo, noma kuyibonda ayelapho khona, kwakudlala imibani. So ama-lights lawa ayekhanya, kwakukhanya engakujwayele. Ikhanda lami lalingavuse kuba ngimbhekeke. Hhayi-ke ngiqale-ke ngivume. Into engayinothisa uma ngivuma izono lezi engiy'bhalile ebhukwini lami vele. Ngiqale-ke ngiyivuma. Ngithe uma sengivuma lesi engangithi baba sasengicindezele kakhulu. Enhlizweni yami ngiqale ngithuke nje ukuthi ngizovuma lento engaka kuyena. Kodwa ngiqonda ukuthi lo muntu ngathi uyabona yonke into. Ngithe uma sengivuma lesi, kwamane kwenzeka isimanga nje sento engingayazi. Kwamane kwangathi kuzamazama umhlaba. Uma kuzamazama umhlaba ungathi uyawa, uyadilika, kuqebuka amadwala, kuqebuka yonke into. Ngiqonda ukuthi hhayi, kusho ukuthi ukuphela kwami-ke manje. Ngisabheke lokho, ngibone ngixakwe ingelosi yobumnyama, eyayimnyama nayo, ingixake kabi, ibaleka nami. Kodwa ingisusa endaweni enye nje embi, emnyama, ibaleka nami. Ithe isabaleka kanjalo, kwafika enye eyayimhlophe, naye yangixaka, ngoba uma ngizibheka ngangimncinyane. Uma ngingathiwa ngayilinganisa njengechwane lenkukhu, ngoba naye ingelosi le yayingiphethe ubumnyama, eyingibambe ngey'ndlandla. Wena wabona uhele ebambe ichwane lenkukhu, yayingibambe ngalolo hlobo ngey'ndlandla kabi. Yafika le eyayimhlophe nayo yahwitha. Kwaba ukulo okukhulu, sezilwa zombili-ke manje. Kwaba ukulo okukhulu, kodwa le emnyama engithi ingelosi yobumnyama yagcina inqotshiwe, kwangathi yawa, iphoseleka phansi endaweni engingayazi. Kuthunqa kule ndawo, angiboni nakahle. Kuyaliwa nje, kuyaduma, ayikho into engiyibonayo. Ngithe ngisathuswa yilokho, le yangihwitha, yabaleka nami. Yabaleka yangidizela phezulu kakhulu, nami yabaleka nami. Ithe isuka nje yabe ngiphosa phambi kwalo muntu engithi mina ngangivuma kuye izono. Yavele nje yangiphosa yangithi fu lapha. Ngithe mangiwela lapho phansi, yimi ngaphaphama, nangu umuntu usekhona. Ngambheka, nginamahloni manje okumbuka and ungibhekile. Ngithe mangisashaya amahloni kanjalo ukuthi Nkosi yami, yini ngabe kwenzakaleni? Yini lokulwa nje kwakungifakela amahloni, into ade yenzeka kwakungifakela amahloni. And then wavele wangibuka baba, wathi kimi, uyabona into engikukhiphe kuyo? Heyi, ngambheka. Wathi hamba ungabusona, uthethelelwe, hamba ungabusona. Ngavuka lapho ngasukuma. Ngithe mangisasukuma lapho, bese ethi biza uZanele. Ubiza uZanele, uyena olandelayo. Ngaphuma-ke ngomnyango, ngaphuma ngobonde leli engithi lalikhanya imbani. Kwaba lula kimi ukuthi ngidlule kulo. Kwakungathi alizange lingivimbe, ngamane ngadlula nje, kwadluleka. Ngithe mangifika phandle emnyango, kunabantu nolayini omude kakhulu. Engakunothisa kwakwabantu abangakhulumi ulimi lami, abanye babo, noma babekhuluma ulimi lami, kodwa abanye ilanguage sasingazwani. Nabo babekhuluma ilanguage yabo. Kubantu abanhlobonhlobo, nabo bebamba ulayini bephethe amabhuku ezandleni zabo, noma ngizothi ama-exercise ezandleni zabo. Ngaphuma-ke ngicinga lo Zanele, ngoba abanye babengangizwa nokuthi ngicinga uZanele. Ngacinga lo Zanele, uZanele ngingamtholi, kuwuye okumele abe u-next. Kushuthi kwakumele kube wuye elayinini oba ngaphambili. Ngamcinga ngamfumana, ngahamba ngashona kude, ngilandela lo layini ngendlela owawume ngayo. Angazange babe ukuthi uphele lapho, wawumude kakhulu nje, wawuhamba nje i-distance ende.
ngahamba lutho ukufinyelela la ngiyophila khona ngoba ngangicinga uZanele, ngaze ngaphaphama ngingamfumananga uZanele okwakumele angene abo next. Ngifisa ukufakazela kubazalwane ukuthi inkosi uJesu esinikeze i-date, inkosi uJesu ebona la ubhala khona ngoba iyazi, ingakho ingafuni sibhale ihloko, ifuna sibhale njengalokhu wenza. Iyona iqonda exactly yonke lento elaphaya. Ngampela i-date asiyinikwa ngobaba uNsibande, sayinikwa inkosi uJesu. Ngavuka ngiqonda ukuthi Nkosi uwena owawunginikele date, ngakholwa ukuthi ngampela inkosi uJesu enginikele date, futhi singithethelele ngingakakhulumi ngisho nobaba uNsibande ngoba ngangingakakhulumi nawe baba. Ngaqonda ukuthi inkosi sengithethelelwe ngingakavumi, kodwa bengivumile phansi, ngakhululeka from lapho. Kwafika isuku lapha ngivuma khona kuwe, ngase ngithethelelwe vele, inkosi singambulela ukuthi ngithethelelwe. So nje ngifisa ukudlulisa lobo bufakazi, ukuqinisa abazalwane ukuthi ngampela siyinikezwanga i-date ubaba uNsibande. Inkosi uJesu usuke uzowenza i-appointment nenkosi uJesu uqobo lwayo. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba, Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Hayi ncebe yenkosi, hlala uNkulunkulu, bizwe uNkulunkulu. Ukugcobile futhi uNkulunkulu, akukho kuyokuvelela. Zinkulu izimpi ngawe Baba, zinkulu. Uma ngisezwa nje lezi eyichazwe ekuseni, nathi sikuzo lezo zimpi ey'kanjalo ngekhaya lizwe. Nangalo mfundisi esithathekile ngaye simlandelayo. Ngalo Jesu Kristu esimshoyo, simbona uJesu Kristu inkosi usenzele imali. Yeyi Baba ngithi hlala. Hlala siyakukhulekela ncebe yenkosi ukuthi uNkulunkulu akwembathise. Ngani Baba engakholwa ngisho uJesu uqobe ehamba ngeenyawo emhlabeni, enza imanga, ephilisa abantu bafuna ukumbamba bambulale. Wena ububani kuphila njengathi la emhlabeni? Hlala ncebe yenkosi, hlala. Izinto ey'phethe yizo ezasezulwini, ngeke bengakulwisi. Bayakulwisa, bayakulwisa Baba, bayakulwisa. Bayakulwisa, buningi ubufakazi, isikhathi sincane. Khona ngisho nowangapho omunye umama nami engahlangana naye, sihlangana kwenye igroup ehluphekile, ngathi ngimlayela ngoba wathi ungwalapha eRichards Bay, ngathi ngimlayela yona, wathi angifuna kumbona lo baba lo, ngiyazazi iy'ndaba zakhe. Ngathi lo mama akafuni izulu lonke bafowethu. Hhayi ngamshiya kanjalo, ngangamkopolota. Kodwa nje ngithi Baba, nami ngithi hlala kuJesu wakho, uyimpela okubizile futhi abakhethiwe njengobusho nje, abakhethelwe izulu ibona abazosala, abazophuma laba abangakhethelwe izulu. Siyabonga Baba, siyabonga thina. Into zakho ziyasiphilisa, ziyasisindisa. Yonke into osifundisa yona ivela kuNkulunkulu impela, futhi nje lo moya uphumile ngempela ukudwengula ingqondo zabantu, njengoba lo mzalwane echaza, uphumile lo moya. Uma umuntu engaqini, hhayi uzodwenguleka. Siyabonga kakhulu Baba, siyakukhulekela. Sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lizwi, ngiyabingelela entabeni kaJehova, ngiyabingelela ubaba umpostoli, ngiyabingelela abazalwane bonke egameni elihle lomfeli wethu uJesu. Baba ngizoletha iphupho eselihlabeni no-2 weeks noma 3 weeks, ngiliphuphile sengilivusiswa ukuthi ngizwa umama lo kade echaza ukuthi wabona isilo ngenxa yomama ongafuni abantu bavume. Ngaphupha engazuthi ngiyabuzwa ngezono zami, engathi ziyabalwa zonke, ziyabalwa. Engazuthi kube khona izwi futhi elithi enena hawu lesiyana usibhalile nje sona. Bese ngiyasho ngithi ngisibhalile, ngithi bese futhi ngiyazivuma futhi khona lapho ngibuzwa ngazo. Engathi ngiyazivuma zonke, ngiyazivuma. Ngithi ngempela mina ngikwenzile. Engathi ngisho njalo ngithi mina konke lokho ngikwenzile, ngiyivume nje impela, ngiyivume zonke. Ngaze ngempela ngafika ngisho ebandleni enkonzweni. Kwathi seyisikhathi sobufakazi ngahamba ngaya phambili ngawutshela abazalwane ukuthi hayibo, nginephupho engiliphuphile kanje, ngivume izono kanje, ngididekile, ngiyazi lento ade yenzeka.
So nje baba ngisho kona ukuthi impela kuliqiniso. Impela iNkosi Jesu iyona ekubekile ukuthi ukhulume kanje uthi asiyibhale zona. Ngiyambonga kakhulu uJesu, ngiyambonga kakhulu uNcamisile waseHammersdale. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawo wonke umusa asenzela wona. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba nomama entabeni eNhlanjova, kuyabonelelwa nasekhaya lezwi. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela ukubonga uNkulunkulu baba, ngiphakamisa amandla eNkosi uJesu ngokuvuma izono nangokubhabhadiswa, ukuthi-ke le ndlela ubaba asinikeze yona before i-pass over, ukuthi sivume ngayo izono, and then ngase sengiyabhabhadiswa egameni likaJesu. Makudlula lapho, makudlula iphasika, sengifika la ekhaya ngibona umbono mangilele ngiphupha ngisentabeni eNhlanjova, kuyabonelelwa endlini yesonto, engathi nje sehla senyuka nabazalwane la endlini, siqoqa imithwalo yethu, imithwalo umuntu nomuntu umi eduze kwemithwalo yakhe, ulindele ukuthi vele makuphuma inkonzo yanamhlanje siyahlukana siye emakhaya. Engathi-ke mina sengidukelwe imithwalo yami, ngibheke isuitcase ngilibone elifana nalo, hhayi ngithole ukuthi akusilona elami leli. Makudlula lapho ngigcine ngibuza komunye umfundisi wakwenye ibhrentshi, ngithi mina yazi nginyamalalelwe isikhwama sami esimnyama nebhegi yami, i-handbag yami emnyama. Wayesethi hhayi uzoriphotha kumphathi. Wadlula naye umfundisi loyo waya ekamereni, kusho ukuthi ababelele kulona beshintshela kulona. Ngabona umzalwane esinaye la ebrentshini baba, emi naye eduze kwemithwalo yakhe engayithwele but imsarawundile, elindile naye. uJesu Kristu uyinkosi. Kuthe kusenjalo ngilokhu ngicinga ngingayibona imithwalo yami, ngavele angangaba nandaba nje futhi ngoba nginokwazi ukuthi ayikho into engalahleka la entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Angangaba nankinga nemithwalo yami enyamalele. Mangiphaphama ngikhuleka, ngilokhu ngidamane ngizindla ngalo mbono iy'nsuku y'qhubeka, ebese kuyacaca enhlizweni yami ukuthi umthwalo wezono zami unyamalele. Kwaze kwavuka umhlabeleli othi sengawulahlela eCalvary umthwalo wezono zami, wanyamalala umthwalo wezono zami. Ngiyabonga baba kakhulu. Ngithanda nje ukuqinisekisa abazalwane bonke ukuthi le ndlela yasekhaya lezwi yokuvunywa kwezono iyasebenza. uJesu Kristu inkosi. Mina ngibone kimi umthwalo wezono zami unyamalele. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba ubaba umpostoli. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela nakuma egameni likaJesu Kristu. Ngizocela baba ukuxolisa ngokuthula, nobufakazi sebubuningi kakhulu, ubufakazi enginabo kodwa kungadluliseki. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngomusa owangenzela wona ukuthi kufinyelele usuku lwami lokuvuma ngomusa wakhe egameni likaJesu. Ngizombonga nje uNkulunkulu ngokuthula egameni likaJesu. uNkulunkulu angiphe kona esiphephweni bengidlula kusona. uNkulunkulu ngimbone ngenelele egameni likaJesu, engenzela nje umusa. Nginokuthula bekuthi masidlula esiphephweni esidlula kuso ekhayeni lami, beke kuthuleke, kungabikho umuntu okhulumisa omunye, liphele isonto kungabikho umuntu okhulumisa omunye, kodwa sisindisiwe singabantwana bakaNkulunkulu. Kodwa ngathi ukungena ekhaya lezwi egameni likaJesu, ukungena entabeni yendlu kaJehova, ngisindisiwe kanjalo. uNkulunkulu wangenzela ukuthula, wangipha ukuthula mina uqobo, wangipha ukuzixolela ukuze ngixole egameni likaJesu. Ngibonga umusa nje wakho uNkulunkulu kukho konke.
angazi ngingayisani kuye. Uthando, imfudumalo bese ingasekho seyiphelile, uNkulunkulu wasenzela kona ukuhleka, ukuncuma, injabulo nje yemfudumalo yekhaya uNkulunkulu asenzele yona. Ngifuna ukumnikeza udumo, ngithi udumo lonke lumfanele uNkulunkulu, asikwazi ukulithatha ngoJesu Kristu oyinkosi. Ngisho izingane ziyazi ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Siyavuka ekuseni ngo-5 bathi belungisa sibe sesikhulekile. Bayazi omunye ubegula engaphili, iy'ngane nje ey'ncengencenge, ukungaphili kwakhe, ube umuntu oba nezinhlungu emzimbeni, akhishwe yisisu, evuka ebusuku, ukugula nje singakuqondi. Kodwa ngenxa yokuthi useyazi ukuthi umama uthi ithini, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Esikoleni yisho njalo, uNkulunkulu emuhle ubagcinile ngegama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Kuningi baba ubufakazi enginabo engisazobudlulisa ngisho nangomsebenzi, nangebhizinisi engilenzayo. Khona izinto eziningi esengizishintshile ezingahambisani nabantu, kodwa ngenxa yokuthi uNkulunkulu akasifuni ngazijika. Futhi uNkulunkulu ngiyambona engithwala, engivulela iminyango lapho ebengithi ngeke ivuleke ngoba bengiphila egameni likaJesu. Ngaloko uNkulunkulu angakufuni. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela obaba umpostoli, ubaba Mtsibande, ngibingelele nangumama, ngibingelele nabazalwane bonke abakhona ekhaya lezwi nasendlini kaJehova. Ngiyabonelela. Ngicela ukudlulisa ubufakazi. Shuthi sengayithola i-date yokuvuma izono kubaba. Ngithe sengiyitholile kwaba khona izintanga zisazona ukuthi wenze njani uma uzovuma izono. Ngenza njengoba eshilo ukuthi kufanele ngibhale. Before ngibhale ngibeke i-fasting ya 3 days. Ngithe ngi-fasting ya 3 days ngaqala ngabhala. Ngosuku engiqale ngalokubhala ngangibuye emsebenzini nje ntambama ngabhala intonyana encane because nganginalento yokuthi mangivela lapha ngizogcina ngingabhali. Ngabhala into encane nje. Ngithe ngisabhala ebusuku ngalala. Ngaphupha, ngiphupha ngilele kodwa hayi ubuthongo. Ngilitshekile nje ngohlangothi kunengane, ngitsheke ngohlangothi laka left, kunengane elele kumina ohlangathini laka right, naye etshekele kumina. So bese kuba khona umbani, izwi laliduma linalo ukuthi ngivele ngishawa umbani, lento ifike iwumbani ithi zi, kube ngathi mayishaya emzimbeni wami, kube ngathi into ewaye isindo ewela kumina. And then mangithi ngiyabheka ukuthi ngilimele yini, nyakazisa umzimba awunalo ukuthi uma ngithi ngiyazibuka esayidini laka right lapho engishayeke khona ulombani, ngine rainbow, iseli rainbow. Noma ngiyibuka onyaweni kusukela lapha ocicane ikhona na ngikhuphuke ngiyibuke nasesandleni zami ngisho emunweni ikhona, kodwa umbala ogqame kakhulu ublue, ugqame kakhulu. Bese ngiyasuka lapho sengithukile nami ngihambe like ngifuna ukuthi ekhaya, ngisekhaya ngisho ukuthi sekwenzeka into ethile. Manje ngiyafika ngizongena endlini ngifice udadewethu ongilamayo uyisangoma. Ngimfice bavalile endlini abangiboni mina ngimi ngaphandle. Uyabhonga, uyakhala ngathi uyasha, usejule kumanzi umanzi ngathi uyaqhuma kodwa bengaqhumi. Bese ngisho mina ngingaphandle ngithi mina uma kuwukuthi unamandla fanele uyibone into esiyenzekile kimi. Ngivele nje ngisho lawo mazwi lawo kuphela. Bese ngiphaphama ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela ukuxolisa kakhulu baba ngokuhlala isikhathi eside nobufakazi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela ukufakaza ngokubhala izono, ngokuvuma izono, ubhala ubaba esifundisile. Nginobufakazi ngokuhlela umndeni. Ngicela ukuchaza lokho kafutshane bazalwane ngobufakazi bami ngobulele khona lana. Ngiye ndahlela umndeni before. Ngithe sengisekhaya lizwi ndeva ukuthi ukuhlela umndeni kuyisono. Ngakhathazeka kakhulu bazalwane ngoba nginayo iluphu kum. Bazalwane ngithola abantwana nge-operation.
So kuthe lo wesi-3 bazalwane kwamele ngivale ngoba angisakwazi ukuthola owesine nge-operation, umthetho otsho kanjalo. So bazalwane bandenza i-operation kulo mntwana wokugcina kwamele bangivala, azange bakwazi ukungivala, azange bawabona ama-tubes, bathi bacela ngisebenzise i-loop ngoba abakwazanga ukungivala. Uthe-ke sengisekhaya lezwe ngacela i-date yokubhukha, ngabhukha ngathola i-date. Ngithe mangizoqala ukubhala ngacela uNkulunkulu angisize ukuthi ngiqale ukubhala, ngathatha umkhosi we-3 days. Uthe ngosuku lwesibini ngisemkhosini ngaqala ngabhala. Ngalo lona lo suku lokuqala ukubhala bazalwane, ngaba nephupha. Ngiphupha angathi ngaya ngasese ngiyokhipha amanzi, ngivuke ngisebenzisa ibhakede ngikhipha amanzi. Mangiqeda ukukhipha amanzi ngibe ne-feeling eyokuthi angathi ngingasula. Mangithi ngiyasula ngibuye neluphu, ngibe nokujabula kakhulu emoyeni wami. Ngithi hawu Nkosi uJesu, ubonile uba kungcono uyikhiphe wena ngokunokwakho. Ngithe ngisajabulile kanjalo embonweni bese ngithi mina Nkosi ngicela undivale wena ngokunokwakho. Waphela liphela iphupha kanjalo. So bazalwane, uJesu Kristu uyinkosi. Nanoba sekunezimo ezenza ukuthi sihlele umndeni, noba sekunezimo ezenza ukuthi sivale, nguye kuphela inkosi uJesu enegunya lokusivala, ngoba nanoba babenivalela ama-tubes kusase kukuhlela umndeni. So bazalwane, asibhukhi noba kunsibande, sibhukha nenkosi uJesu yona yodwa. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi baba. Jesu Kristu inkosi baba wami. Jesu Kristu inkosi baba. Ngiyathemba baba nigcinekile. Hayi nathi baba inkosi sigcinile. Baba ngilale ubufakazi ngihlangabezana nawo le voice note ubaba achaza khona ukuvuma izono. La khona baba esho khona ukuthi yena uNkulunkulu umupha amandla okuthethelela umuntu izono kusukela azalwa kuze kube manje. Ngiyasho ngithi ayingeke abakiyeke baba, yazi abakiyeke, angazi ababonini ukuthi uhamba noNkulunkulu ophilayo. Laba abamelene nawe abakulisayo hhayi abakiyeke baba. Inkosi Jesu ikugibele, akukwazi ukwenzeka kanje. Hayi Nkosi Jesu siyabonga, siyayibonga Nkosi Jesu ukuthi baba isivusele wena. Ngiyajabula, yazi emoyeni wami ngijabule. Siyambonga uNkulunkulu baba. Nginakho futhi enhliziyweni yami ukuthi hhayi abakiyeke baba, abakiyeke. Yazi abavele nje bakiyeke. Siyabonga baba, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyaxolisa nje ukuthi ngilethe lokhu engibona ngazuthi kubufakazi, angizange ngize ngibulethe ngenxa yokuthi-ke kwakusakusha kimi, ngisanda kungena nasekhaya lezwi nezinto ziziningi. Nomqondo wami-ke ngiyacabanga ukuthi uba uslow kahle kahle. So-ke ngiyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu ngabazalwane asebefakazile. Nami ngize ngivukele ukuthi konje nami ngake ngazivuma izono kuyenzakalani. Ngazivuma-ke baba ngendlela engazivuma ngayo, nangokuphuthuma kwakuphuthuma ngalesiya sikhathi. Into engiyikhumbulayo ukuthi saba nengxoxo nawe ngoba kwakuphuthuma. Kwathi-ke emva kokuba nengxoxo kuzofanele ngikunikeze, ngisho ukuthi ngicela ungiphe baba i-date yokuvuma izono ngoba wawusunginikile eyokubhabhadiswa. Ngase ngiyalala-ke, mangilala ngavele ngaphupha engathi ngisentabeni egqumeni nje eliphakeme. Mangisegqumeni ngabona iphepha nje limhlophe, lalimhlophe nje pa, kungekho lingenabala ndawo. Ngalicosha, mangilicosha leli phepha libhalwe iy'namba kusukela phezulu kwayogcina ku-number 9.
ngimangale nje ukuthi yebo enhlizweni yami ngiyabona ukuthi elami leli phepha kodwa libhalwe inamba kuphela. Kwenzakalani bese ngiyaphaphama ekuseni mangivuka awungikhumbula ukuthi konje ngisenda imessage kubaba ngilindele ukuthi iphendulwe. Mangithi ngiyobheka efonini sekuphenduliwe nganikezwa idate yangomhla ka-9 January. Vele kwakuJanuary kuleyo nyanga sisemkhosini. Hawu bese kuxhumana nephupho ngithi kusho ukuthi lezi namba ezingididile ukuthi ezani kwenzakalani ngicabanga izinto eziningi ngalezi namba bese kusho ukuthi idate number 9 enyangeni 9 January. Mase ngiyabona ukuthi kwambuleka ukuthi ayi ubaba kusho ukuthi lento yokubhuka nema-date asinikeza wona awasuki kuyena ngoba ngathi mangilala ngathi hayi ubaba yindaba anginike athi uzophinda anginikeze idate ngoba yonke into ikuyena unegunya lonke konke kuphambi kwakhe ngabe unginikeze manje. Kodwa mase kwenzeka kanje ngabona ukuthi hayi cha akusuki kuye nema-date nazo zonke lezi zinto azisuki kuJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kuwe baba Apostoli, ngibingelele kuwe futhi uma Apostoli. Ngibuye futhi ngixolise baba ukuletha bobufakazi lobo ngasona lesikhathi lesi. Ngiyaxolisa kakhulu baba. Ngingaba nombono baba, iphupho engiliphuphayo ungaba ngathi ubaba ophakathi kweground ne makase groundini khona izindlu nje azikho kude simaduze nje abonene ngathi amanyoka awuzindlu zakhona. So ubaba uyamemezela ubaba lapho uyafundisa ubaba uthi kanti ningilwiselane kanti yini kangaka ningilwisa kanje ngokuba konke ngokufundiswayo iloko ngokwambulela uNkulunkulu ukuthi ngikufundise angifundiswe okwami kanti why nilwa nami why nilwa nalo lesisho lesi sithi uJesu Kristu inkosi ngoba silotshiwe seBhayibhelini ene uNkulunkulu kumele adunyiswe kumele akhuthamelwe abongwe nilwelani nami njengoba ubaba afundisa kanje kulezi ndlu lezi kuphuma abantu njengoba basondela labantu laba ngibona ngathi abafundisi ngoba bagcokile nje amasuti nje bahloniphekile nje njengabafundisi bagcoka yabona bayasondela baningi nje bayaphuma kulezi ndlu lezi ezimaduze lapha yabona lokho umemezele baba ukuthi ningilwiselani ningilwiselani nize nithumelana abazalwane ukuthi beze bazogcekana nami. Hey ukhulume nje baba lapha ungisondele mangisondele uthi kimi Pawulos anginifundisi izwi na elilotshiweyo na eBhayibhelini ngingakuphenduli mina baba ene uza kimi ugcwele kodwa but uza kimi uzoma lapha phambi kwami la uyasho ebusweni ukuthi kanti anginifundisi yini na okulotshiwe nithi ngingakuphenduli baba bese umemezela uthi nina nonke aningizwayo anivumayo izani nivume izono zenu nigucelane nginibekeze izandla nithandazele bese ngiyavuka. Uyilo le phupho lelami baba ngiyaxolisa ukuthi ngililethe ngasona lesikhathi mhlambe ngiliphuphe boma last month uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu oyinkosi. Ngibingelela ubaba umfostoli nomama Sebande ekhaya lezwi entabeni lethu kujabuka yabonelela. Ngicela ukuthola ubufakazi ngokuvuma izono. Izono ngisho ibusiso zayivala ibusiso singazingezi kuwe. Kwathi kade ngivuma izono ngalelo langa kusihlwa ngafaka omunye umzalwane esasikhona naye kulela bantu ngikulo. Wathi cela bangimnikeze i-account number yami kodwa ufuna ungiphe okuncane nempela ngamnika wangifakela u-1200
kade ngivume izono ngingayicelanga ibusise evala izono. Impela uvumisa okubalulekile ngoba kusiza ey'ntweni ey'ningi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi. Bingelela ubaba nomama, ngibingelela abazalwane ekhaya lezwi, ngibingelela abazalwane entabeni yedwa Jehova yabonelelwa. Nje nginobufakazi ngokuvunywa kwezono. Ngithe nje ngihamba endleleni kwakunesono esasingilimaza kakhulu endleleni yami ekuhambeni. Sasingilimaza ngale ndlela yokuthi ngangihlale ngikhala la emahlombe, ngase ngivuvukele futhi nengqondo yayisithanda ukuhamba. uNkulunkulu-ke emuhle, ngathi nje ngihamba nje endleleni ngahlangabezana negruphu yekhaya lezwi. Ngathi uma ngiyifunda ngezikhuluma ngezono ukuthi ziyavunywa, ngase ngiyajabula ngathi hawu Nkosi ngiyabonga. Ngasuka lapho kangithi emabandleni vese izono ayivunywa, bengikhonza vese ayivunywa izono. Ngabe ngangena egruphini, ngithe uma ngingena nje into yokuqala engayenzayo ngabhukha. Uma ngiqeda ukubhukha nje ngahlale ezonweni, ngaye ngiyivuma ngikhala njengoba ngangivese ngikhala, ngangilimele nje enhlizweni yami. Kodwa uNkulunkulu-ke emuhle wangisiza, ngakwazi ukuthi ngiyibhale ngokukholwa. Ngakholelwa ukuthi njengoba ngiyibhala nje uNkulunkulu Baba uyabona, ubone ekujuleni kwenhliziyo yami ukuthi ngiyivuma ngeqiniso. Ngiyivumile nje wasuka umthwalo. Ngisekutheni nje uma ngabe uyibhale ngeqiniso, uNkulunkulu uyawususa umthwalo. Ubaba, ngivumelana nobaba ekutheni izono vese zivunywa uNkulunkulu, ayivunywa kubaba uNsibane. uNkulunkulu wangisiza, ngilindele usuku lami ngokukholwa nje manje. Konke nje okunye hhayi akukho, ngizwa ngijabule, nginokujabula okukhulu enhlizweni yami. Nje ngiyajabula, nomunye ngiyamtshela ukuthi izono uma usuyivumile uyakuza ukukhululeka. uNkulunkulu Baba wangisiza, ngahamba endleleni yami sengingasasindwa kwamanje nje ngilindele usuku lami ngokujabula, akukho okunye engikulindele. Ngiyabonga kakhulu, ibona ubufakazi enginabo nje ukuthi ngizokujabula enhlizweni yami, ngilindele usuku ngokujabula okukhulu. Ngiyajabula. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngokukhulu ukuthobeka ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, ngiyabonelelwa, ngibingelela ikhaya lezwi, ngibingelela ubaba umpostoli nomama egameni lenkosi ethu uJesu Kristu. Umama uNkwanyana lo, bazalwane eRichards Bay entabeni yendlu kaJehova, ngiyabonelelwa. Bazalwane, ngizoletha ubufakazi ngokuvunywa kwezono. Sithe masifika entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa, safica umgcotshwa kaNkulunkulu Baba umpostoli efundisa ngokuvunywa kwezono. Sithe sisamangele kanjalo silalela ukuvunywa kwezono, salithatha leli thuba sabhukha ngomusa kaNkulunkulu, sathola idate, sase siyayivuma izono. Ngoba izwi lisho kahle ukuthi ziwudonga olwenza ukuthi imikhuleko yethu ithiywe, uNkulunkulu angayiphenduli. Ngoba besibuza ukuthi kade sikholwa kodwa sikhuleka, sifasta, senza konke kodwa impendulo ingabonakali. Siyibuza ukuthi kanti uNkulunkulu kwenziwa njani ukuze uNkulunkulu akuphendule na? So sithe masithola lezi y'fundiso sathi asingabe sisabuza kabili, asibhukhe sivume izono. Sifuna ukumbona uNkulunkulu, sifuna ukulibona izwi likaNkulunkulu lifezeka ey'mpilweni zethu njengokusho kwalo. Impela bazalwane, kwenzekile. Emuva nje kokuvunywa kwezono ngiye ngaguqa ngakhuleka, just a simple prayer. Ngathi, Baba, isiliva negolide lingelakho. Baba, ngicela imali. Ngasho nje just that prayer, ukukhuluma nje umntwana ecela nje kubaba wakhe, ngathi, Baba, ngicela imali.
ngalo lelo langa ngisho kanjalo ngafonelwa usisi wami, wathi usisi awucheck-e kwi-akhawunti khona engikuphose khona. Mengi-check-a kwi-akhawunti ngempela ikhona imali usisi ayifakile khona. Angibukanga mina-ke bazalwane usisi efake imali, kodwa ngabuka uNkulunkulu ekhonfema izimfundiso zomgcotshwa wakhe umpostoli mesifundisa ngokuvunywa kwezono, ukuthi once wayivuma liyadilika udonga ukwazi ukuyiyela uNkulunkulu ucele noma ngabe yini akwenzele. Bazalwane, agcinanga-ke lapho. Umntwana wami obefunda ese-tertiary ufeyile, singakafiki entabeni endlu kaJehova, ufeyile umntwana waze wabuya weza ekhaya edangele phela amandla, emangele ngoba uyatadisha ngendlela eyisimanga, uyi-hard worker mase kuziwa ekutadisheni. Wafeyila umntwana. Uthe masifika entabeni yendlu kaJehova ngamtshela ngathi yonke-ke into ozoyenza kusukela manje njengoba sesingenile entabeni yendlu kaJehova, sithi uJesu Kristu inkosi, sikhuleka abaseRoma 10 verse 9, sideclare njalo ukuthi uJesu Kristu inkosi. Phezu kwama-exercise akho uyadeclare, kwi-exam room uyadeclare, impilo yakho yonke izoba lapho kwileyo declaration. Kulokhu-ke bazalwane, umntwana uphase ngendlela emangalisayo. Iyamangaza lento ukuthi umntwana engafeyila aza abuye tertiary eze ekhaya azohlala unyaka wonke engafundi ngoba kungenzeki, kodwa nje ngesivumo nje sithi uJesu Kristu inkosi, umntwana aphase futhi kumangaleka ukuthi kanti kwenzakale ini. Bazalwane, izinto lezi uNkulunkulu aqalise ukuzenza emva kokuthi sivume izono singabantwana bakaNkulunkulu. Impela uNkulunkulu uthembekile, impela izono ziyavunywa. Asivumeni izono bantwana bakaNkulunkulu, asivumeni izono bangcwele, sizolibona izwi likaNkulunkulu lifezeke empilweni zethu. Siyambonga uNkulunkulu ngomgcotshwa ambekile phambi kwethu baba umpostoli nomama umpostoli, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kuBaba impostoli, Baba Sibanze, ngibingelele kuMake Sibanze, ngibingelele ekhaya lezwi, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ubufakazi mayelana nebufakazi bekuVumaTono. Neminyaka lemibili ngingenile egrouphini, ngathi-ke nangingena egrouphini ngangede ngayinaka inkonzo yekuVumaTono nje ngayithalalisela. Kwathi ngisaqhubeka ngilalela tinkonzo leto babe bekasithumelela tona nawungena egrouphini, ngase ngiyabona ukuthi kusho ukuthi nami la bengenda sono, la bengenda sono. Ngabe sengiyabhala ngacela lisuku wanginika babe, ngathi ngibhalile, ngathi ibhala tona uma na usacala utibhala nje kube tinengi usakhumbula kube tinengi. Ngathi nangilala ngalelo langa kwafika nje usangiphakamise isandla, ngasiphakamisa isandla ngathi ngiyamthanza Jesu. Ngabona lifu nje lelimhlophe litaliqonze kimi lathi bha. Kwafika engqondweni yami ukuthi uyangimukela Jesu. Ngathi nangilala ngakhanza ngihlabela ingoma lethi izono zami zisusiwe, izono zami zisusiwe, ngajabula. Bengihlabela leyo ngoma ngijabulile le ephusheni. Ngayihlabela le ngoma ngaze ngaphaphama, selokhu ngiyihlabela nale njabulo noma sengiphapheme ngacubeka ngayihlabela le ngoma emalanga. Nginale njabulo le ngayiva ngalela langa selokhu ngicale ukubhala kuVumaTono. uJesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba, ngiyabingelela nomama, ngibingelela ibandla lonke ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova.
kuyabonelelwa ngesivumo sethu esinamandla esithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba, inhliziyo yami ikhathazeke kakhulu ngalaba bantu abamelene ngendlela esivuma ngayo izono nangendlela esilinda ngayo. Ibuhlungu kakhulu inhliziyo yami. Kuyavuka nje enhliziyweni yami ukuthi if wenza umsebenzi kaNkulunkulu ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo, akuze ngababikho abantu abangamelani nawe. Ake ngisacabanga nje ukuthi noNehemiya evusa iy'ngange zaseJerusalema kwakunabantu abamvukelayo. Ngisho inkosi yethu uJesu Kristu uqobo esahamba la emhlabeni lithi izwi lakhe khona babemqaphela ukuthi wenzani. Shuthi nawe baba bakuqaphela ukuthi wenzani. Kodwa-ke yenza lokhu uNkulunkulu athi kwenze ngale ndlela uNkulunkulu athi kwenze ngayo. Nginezwi nje baba lokuqinisa ukuthi phambili lilapha ku-Isaiah 41 yivesi elika-11 lithi baba, bheka bonke abafutheleka wena bayakuba namahloni bajabhe, abamelene nawe bayakuba njengento engelutho babhubhe, ngoba bamelene nawe, bamelene nenkosi uJesu uqobo lwayo. Phambili baba, ngendlela uNkulunkulu akwenzisa ngayo, izulu thina sibona lisithande ngendlela eyisimanga. uNkulunkulu ngawe siyambonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba benomama, ngibingelela ekhaya lethu, ngibingelela entabeni yendlu kaJehova. Uyabonelelwa uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiletha ubufakazi lana, ngizombonga kakhulu uNkulunkulu, ngizomdubisa ngemisebenzi yakhe emihle asenzela yona usuku nosuku la ekhaya lethu. Ngeke ngathola ithuba baba lokuvuma izono before iPhasika, ngathola nethuba lokuthi ngibhabhadiswe. Ngizomdumisa kakhulu uNkulunkulu. Engithanda ukuveza kakhulu baba, ngale nkathi ngivuma izono, kunento uNkulunkulu ayambula athi angiyisho, ngangayibhalele phansi ngale nkathi ngivuma izono eyimaqondana iy'ngane zethu. Baba, ngale nkathi uNkulunkulu eyambula ngasisho isitori njengoba senjalo. Ngithanda ukusho baba ukuthi kusukela lapho ubaba anikeza umkhuleko, wayikhulekela naleyo nto engayisho, ngoba lento wayimaqondana ukuthi njalo uma singena emkhosini usathane mhlawumbe kube khona usuku la azohlasela khona iy'ngane zivuke ebusuku zimemeze, kube khona mhlampe izinto ezibonayo thina singaziboni. Sasinqoba-ke ngomkhuleko, kakhulu sisebenzisa umkhuleko wokunqoba noma uMeyi 18 noma Roma 10:9. uNkulunkulu ngiyamdumisa kakhulu baba, ngingasho nje ukuthi ngingomunye nami engangithi ngabhabhadiswa la ngangikhonza khona, kepha umehluko engiwubonayo since ngangena emanzini ngavuma izono zami, mkhulu uNkulunkulu umehluko awenzile empilweni yami. Ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu, zinkulu izinto uNkulunkulu angenzela zona baba, nokuthi nala bengisahluleka khona nje ngibona nje konke nje kuhamba kahle. Manje ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu ngekhaya lezwi, ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu baba ukuthi uyasifundisa njalo ekhaya lezwi. Ziningi nje izinto esizifundayo ukuthi uNkulunkulu wethu ngempela uthembekile uma nathi sithembekile kuyena. Ngiletha udumo kakhulu kuNkulunkulu ukuthi kusukela lapho nje ngabe singena emkhosini, ngoba ngemva kwalokho sangena emkhosini wa-10 days, iy'ngane azange sakwenza lokho. Ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu ngithi Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa.
Ngifisa nje nami ukudlulisa ubufakazi ngokubhala izono usalindele usuku. Kunesikhathi la ebengisalindele khona usuku lwami lokuvuma izono. Kunephupho elalingihlupha kakhulu. Ngihlale ngiphupha nginomntwana, kwenye inkathi ngiphuphile umntwana ngimbelethile noma ngimncelisa. Kodwa nganede ngabhala phansi, uNkulunkulu esengikhumbuzile ukuthi kungani ngiphupha leli phupho. Ngabhala phansi, kwaphela ngalelo langa ngibhalile ukuthi ngiphuphe nginengane noma ngincelisa ingane noma ngiyibelethile. Ngezwa kushaya umoya, ngezwa kuphela ngisho nokwakade ngiba novalo. Nganede nje ngabhala phansi, ngingakasivumi, ngisabhale phansi. Kwaphela, ngangaphinde ngiliphuphe nasenhlizweni yami. Kwaphela nje ukuthi konje nginenkinga yephupho ngoba lase lingiphethe kabi kangangokuthi ngase nginenhliziyo ebuhlungu. Izinto nje ezazenzeka uma sekusibhalile isono, kuyaphela uzizwe ukhululekile. Kube ngazathi ususivumile kanti usibhale phansi usalindele i-date. Okuwubufakazi ukuthi ngampela wasibhala nje phansi uyathethelelwa. Wasibhala nje phansi uyathethelelwa. Uma kukhona into owayenza, uma uke wayibhala phansi, siyathethelelwa. Uthi ufika nje elokhozeni ekutheni usivume, vele uNkulunkulu usesesulile. Okuwubufakazi-ke ukuthi vele i-date osuke unayo, akunayo i-date nobaba uNsibande, kodwa une-date noNkulunkulu uqobo. UJesu Kristu uyinkosi. Kuyaphilisa ukubhala phansi izono. uNkulunkulu nje uyakusiza ungakayivumi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Baba sizobonga umkhuleko inkosi yethu uJesu Kristu asipha wona ngalolu suku njengoba kuMay 18 sathola umkhuleko wangoMay 18. Abanye bethu abawufica usukhona ekhaya leswi. Wayiguqula impilo yethu, wasisiza ukuba silwe impini, wasithwala. Abanye wabaphulukisa, wabanikeza ithemba abanye. Siyawulalela, asiphezi ngenxa yomusa uNkulunkulu asenzela wona ngalomkhuleko. Siyabonga kakhulu baba. Bengithi asikhumbuzane ukuthi izinto ezincane kanje zibalekile ukuthi sikhumbule. uMay 18 umkhuleko obaluleke kakhulu ekhaya lethu nasentabeni endlu kaJehova. Ngiyabonelelwa. Siyabonga kakhulu baba. Siyabonga. Sithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela babe egameni likaJesu. Ngibingelele endzabeni, ngibingelele ekhaya lezwi, ngibingelele bonke abazalwane labakhona egameni likaJesu. Nami ngiyambonga uNkulunkulu nakuleli langa lalamuhla. Ngilethe nje ubufakazi bekubonga, emandla ekuvuma sono, kubhala. Kunemandla uNkulunkulu ngimangalisile. Sisabhala siyifamily lapho sifike sesibhala sonke nababa ekhaya. uNkulunkulu nje wangimangalisa ngempanami lebekafunza khashane nathi impilo ingekho. Wafisa lapho sekathi uyayekela sikolwa uyabuya. Nakabuya nje uNkulunkulu wathinza lomunye sihlobo sami, wangipha nje imali lengingazange ngayiphiwa ngumuntu. Wagijima ngabuyela esikolweni lesinye ngafaka umpanami. Wangena wafunza ngaphandle kwenkinga, ngaphandle kwekuhambe ngikhalela abantu. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyawabonga emandla ekuvuma tono kuthi nangempela liyadilika lolibonza lolumela mkhathisini wami naNkulunkulu ngenxa yetono. Ngiyabonga kakhulu bazalwane ekhaya lezwi.
Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukungena khona. Ngicala kubona emandla uNkulunkulu empilweni yami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu. Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela baba Nsibande noma Msibande nabazalwane bonke ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiqale ukungena ekhaya lezwi ngo-August ngonyaka odlule. Ngase ngiqalile ukubhala izono ngoba usisi wami wayesengitshelile ukuthi ubhalwa izono. Ngabhukha usuku lokuvuma izono. Ngale ngiqhubeka nokubhala ngoba uma ngilalela inkonzo njalo ngiyasithola isono okumele ngisibhale. Ngelinye ilanga ngilele ngezwa izwi lithi umethembe uNkulunkulu ungamngabazi. Okulandela lapho ngaya eklinikhi ngingazizwa kahle. Ngafike ngaxoshwa kwathiwa akumele ngize kuleli klinikhi. Kwakuningi nje kwathiwa angibhukhanga kodwa ngihlala ngiya kulona njalo. Kwathi ebusuku ngezwa izwi elikhulu lithi awuthandi yini ukuthatha uphawu lokuphila njengalokhu nami nginalo. Ngase ngibona ukuthi eklinikhi bekunesizathu. Khumbula nalelizwi elathi umethembe uNkulunkulu ungamngabazi. Okunye baba ngaphupha lo mama engangithatha kuye iziwasho ngisesesikhathini sokuduka. Ngaphupha kwathiwa ushonile. Ngithe ngisababaza lokho kwakhona izwi elithi angithi uyesaba ukumtshela ukuthi usuhlukene naye ngoba ngempela sengihlukene neziwasho. Bengesaba ukuletha ubufakazi. Ngithintwe inkonzo izolo ethi ubaba asilethe ubufakazi thina esisabhukhile. Negama elithi uJesu Kristu inkosi yasisiza kakhulu ekhaya nabantwana. Kuthi bengisaba nje ngoba bengazi ukuthi engase uNkulunkulu akhulume nami ngingumoni kangaka phambi kwakhe. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabonga nomkhuleko wayizolo. Ngiyakubonga baba. Ngithe mangukhuleka ngezwe ngiphila kakhulu ekuguleni kwami ngoba phela sengiphila ngomkhuleko. Eklinikhi ngaxoshwa baba kodwa sengiyaphila kakhulu. Ngiyabonga kakhulu baba inkosi ibusise. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba Nsibande noma Mtsibande yanibingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngize nje nobufakazi mayelana nokubhukhela kokuvuma izono. Ngangisentabeni last year kodwa ngangingekacala ukubhukha izono. Kwathi this year early ngacala ngabhukhela ukuvuma kwezono. Ngathi uma sengiyitholile idate nomkhuleko ngelanga elilandelayo ngaphupha kwangathi ngise Richards Bay ubaba umpostoli kwangikhathi ngamukela kahle entabeni ngoba washo nje uthi siyabonga ukufika kwakho wangibiza ngegama nangesibongo. Nami ngamangala ngasho ukuthi all along bengingekho entabeni bengivakashile nje ngoba ngangabhukha ngavela izono nganele ukubhukha izono. Kwangikhani ngamukela entabeni umpostoli ngamangala nami ngabona ukuthi hey kubaluleke ngempela ukuvuma izono. Kubaluleke ngempela uma uyilunga lasentabeni ukuthi ube nayo idate yokuvuma kwezono. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezi abazalwane bonke ngasentabeni likaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelela ubaba nomama nomndeni wonke weNsibande egameni lenkosi yami uJesu uJesu Kristu inkosi. Baba ngizophakamisa amandla kaNkulunkulu ngizombonga ukuthi uyangisiza endleleni impilo yami. Uyangisiza nginokuthula okuyisimanga.
since ngangena ekhaya lezwi nje ngathi mangiqala ngibhale izono ngangihleze ngumuntu ohleze enengcindezi nje ngicindezelekile nje ngibona ngathi umhlaba uyaphela kapha ngokuthi ngaqala ngangena ekhaya lezwi ngaqala ukubhala izono uNkulunkulu wangithula umthwalo baba wangishiya neculo njengoba uyayisho umhlabeleli ngiyambonga uNkulunkulu baba empilweni yami kunginokuthula okumangalisayo noma kuthiwa abantwana abasebenzi bahlela abasebenzi nami ngihlela ngisebenzi kepha nje ngibonga uNkulunkulu ukuthi ukhona kuleli khaya uyangilusa nabantwana bami ngizombonga baba uNkulunkulu ukuthi ngiqeda ngingena ekhaya lezi ngathi mangiqala ngibhala izono kwaba nephupho engiliphuphayo lephupho mangiliphupha ngaphupha ngathi kunesandla ngathi angibone emehlweni ngathi ngithi Nkosi yami angisabona emehlweni ngathi kuba nesandla esifike sibekela emehlweni nami sehle sithi masehla kube ngathi khona inkwethu ewayo la emehlweni ithi mayiwa ngithi mina hawu sengiyabona kancane isandla sibekeka la ebusweni bami kunenkwethu ehlayo emehlweni sengiyabona kancane ngathi aphinde futhi sibuye lesandla sifike sibekeke la emehlweni nami masibeka ngathi hawu ngiyambonga uNkulunkulu bengikade ngingaboni kodwa manje sengiyabona manje ngizobonga uNkulunkulu baba ukuthi uNkulunkulu uyabaza abangabakhe uyasitshatha ngathi mangiqeda ukubhala izono ngithi ngiyayifunda ngelinye ilanga ngisanalokhu dideka ngale ndaba yokuvuma izono wathi angifunde uJeremiya 31 kusukela kuverse 3 kuya ku6 la athi khona ngikuthandile ngakho ngikudonsile ngizokwakha wakhe ngambonga kakhulu baba ukuthi kulesikhathi esingaka ngibala iminyaka ngithi ngisindisiwe kanti bengingakasindiswa nginokuthula kuyisimanga abantwana abasebenzi nalo sebenzayo ole Bloemfontein useyikoledini nje kodwa nje uNkulunkulu uyayiveza ethembekile kule khaya asilale singadlile ngiyambonga kakhulu ngithi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi amen uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi baba izolo ngicele ngabhukha usuku lokuvuma izono hey kwambuleke enye into nje ebusuku kwakhona izolo ngiphuphe ngathi khona indoda iloku ilunguza la ekamereni kuleli kamelo esilala kulo sinobaba iloku ilunguza le ndoda mayilunguza kanti kuzoqondana amehlo yathuka yajika uma ihlehla kanti nami ngiyathuka ngiyaphaphama sakhuleka ngasho uRoma 10 ngakhuleka ngoRoma 10 verse 9 ngakhuleka ngabuyela embhedeni mangibuyela embhedeni sengiphupha ngibelethe ingane engakanani lengisa nje ikhanda ubugenqe abantu bathi hayi isekele kahle ngale ngubo ebengiyibelethe ngayo ngithi mina hayibo lengane ifile niyibona ukuthi ifile ngiyisa kumnikazi mina ukuthi ayoyingcwaba mangifika lapha kuloyo mnikazi athi hayi mina ngeke ngikhone ukuthi ngiyingcwabe akungcono sihambeni sohlangana nobani ngithi hayibo uyangisinda phela mina iyangisinda le ngane ngeke ngiloku ngibelethe isidumbu emhlane angazi-ke ukuthi liphelelepi ngiphuphe ngihamba manje engubukayo ukuthi kuvele kwambuleka ukuthi kusho ukuthi khona into engadetiswa yona kuthukile njengoba ngithi ngizobhukha izono naku sokuyiveza angazi ngambonga ngithini uNkulunkulu angazi ngambonga ngithini ngizoqhubeka ngizolinda ngokubekezela ngoba ngiyabona ukuthi hayi insindiso yami nokukhululwa kwami sokusondele futhi sekufikile futhi ngiyakuzwa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha uJesu Kristu inkosi amen uJesu Kristu inkosi sengidilithe ama-message awu-2 angazi kanjani ngenxa yokuthi ngithathe 4 minutes
ngile ngiwadelete, ngiyaxolisa kakhulu. Ngizoveza ubufakazi, ngingasabingeleli nokubingelela baba, ngoba sengisaba ukuthi manje ngizophinda ngenze elinye iphutha. uNkulunkulu uveze, ngifakazile ngokudlule ngengubo yayigcwele igazi. Nanti elinye futhi iphupho engijwayele ukuliphupha, ngiziphuphe ngizele umntwana, ngithola abantwana ngazi ukuthi bavelaphi labantwana. Umphefumulo wami uthi ilezi ngane engazivimba, ngivalwa amathumbu esibhedlela. Ukungakholwa kwami, ngoba izwi likaNkulunkulu beliqedile uma lithi okungenzeki kubantu kuyena kuyenzeka. uMateyu 19:26. Nje izintshumayelo esesinikwa zona angikaze ngizithole nezempula izinto ezinkulu kangaka. Ubufakazi esibuthola la babantu baba osifakela bona beveza ubufakazi angikaze ngibuthole. uNkulunkulu wembula izinto ezinkulu zezono esasingazi ukuthi zizono. Ngiyamdumisa uNkulunkulu baba, nami ngisho njengabanye ngithi qhubeka, ungabe namsebenzi, noma ngabe bakhuluma kanjani, noma ngabe banye bancetheza bathini, bakhuluma kabuhlungu kangakanani, nami bayangisho ngokuba ngiphumile, kanti kunezizathu ezinkulu ezingikhiphileyo. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ngithi uJesu Kristu inkosi, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela baba noma egameni lenkosi yethu uJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. Ngibingelele entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa nasekhaya lezwi kubazalwane bonke. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngithatha leli thuba-ke baba usathi asifakaze thina esisekhaya lezwi ngenkonzo yokuvunywa kwezono. Beku-2022 mangaphazami baba, ngingakangeni ekhaya lezwi, ngaba nombono ongathi siya kuJulayi enkonzweni engikhonza kuyona. Nathi-ke masiya kuJulayi enkonzweni engikhonza kuyona sisithi sintabeni. Sasinyuka-ke entabeni sesizoqhamukela la sikhonza khona. Bese kuqhamuka nje isithombe esikhulu ngathi siku-TV esasiwuhafu njengese-ID. Siqhamuke nje sihambe ngathi like escreenini se-TV, sinyuka le ntabeni siqhamuka phambi kwethu. Bese kuba ne-voice ethi, nansi indoda okudinga kuvunywa kuyona izono, ngaphambi kokuthi abantu banyuke le ntabeni. Bese ngithi ngiyabhekisisa ukuthi ubaba ubani lona, sithele masinyane ngoba ubaba engingamazi. Bese ngiyasho-ke kulabazalwane sihamba nabo ukuthi hayibo, niyezwa naku kuthiwa nansi indoda okudinga kuvunywa kuyona izono ngaphambi kokuthi abantu banyukele entabeni. Bese kuthi-ke 2023 angifaka umzalwane wangifaka ekhaya lezwi, sengiceleke idate kubaba ngelanga wangishiso ngalo abaseRoma, ngilandela ngemuva engakunothisa ukuthi ngavele ngafukelwa umunyu, ngangikulandela ngikhala. Kwakunale sono-ke sasinenkani babe ngangisivuma nathi ebandleni lethu izono safundisa ukuthi ziyavunywa. Ngangisivuma sihambe sibuye, siquleka nje sihambe sibuye. Ngaleso sikhathi-ke ngakulandela-ke ngisho ngey'nyembezi. La ngiqeda khona kwavele kwaphenduka isisu, ngaya ethoyilethe safike sangikhipha. Engakunothisa ukuthi-ke nje kusuka lapho ngiqala-ke ngibhala, zange siphinde sibuyeke leso sono esasinenkani. Nezinye-ke mangiyibhala nje, mase ngisibhalile hayi ngiye ngibuzwe ukukhululeka. Baba, kunomehluko omkhulu kakhulu, kunobufakazi ukuthi nawe uNkulunkulu ukugcobile ngogcobo lwakho oluspeshali.
inkonzo yokuvuma kwezono nathi khona emabandleni, kodwa ayi la ngempela nakhona kunomehluko wakhona. Siyambonga uNkulunkulu ngawe Baba, sithi nje usenzile umusa. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi babe. Ngibingelele baba empostoli, ngibingelele namake empostoli, nelibandla lonke egameni likaJesu khalezi nasendabeni. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane, ngibonga emandla uNkulunkulu, emandla ekulalela tinkonzo njalo ntsambama, silalele tinkonzo, sihlangene sonke siyifamily. Kuthe sekubonakala kumnyama, sebakhala abantu banemsebenzi ayibonakali, bakhala sahlala emthandazweni, sathi nasilalela nangomkhuleko waMeyi 18 sema kuwe umkhuleko. Ngiyambonga abazalwane kakhulu uNkulunkulu, umangalisile kakhulu idolo umfana wami bamthethe emsebenzini. Calile uNkulunkulu wento umsebenzi, ngiyamangala Nkosi, emandla ekungena ekhaya lezwe, umthandazo lokhona ekhaya lezwe wekuvuma, ikakhulu nje kuvuma tono, kungimangalisile kakhulu, kunemandla empilweni yami. Ngiyabonga bazalwane, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Bonge Jesu, bonge, bonge, bonge ekuseni, umbonge nasemini, bonge, bonge, lize shining longer, praising, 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 praise Him in the morning and praise Him in the noontime. Praise Him, praise Him, praise Him till the sun goes down. uJesu Kristu inkosi Baba, siyabonga kakhulu, siyabonga uNkulunkulu, siyamdumisa ngempilo yakho. Oh, it's so amazing. I'm just standing here on this platform to just appreciate God for your life, Baba, empilweni zethu, the way ubaba exhambisa ngakhona empilweni zethu kule nsuku. Yo, it's just amazing, amazing, amazing. Siyamdumisa, despite all the evil negativities that's surrounding Baba, we just moving on. We are just hearing, and we are just taking in and just taking Baba. And we've been stronger and stronger. We've been strengthened every day, Baba. Sabonga ngempilo yakho aqhubeka akusebenzisa impilo zethu. May continue to give you strength at all times. Sabonga kakhulu Baba. Sakuthanda nefamily yakho yonke. We love you so much, Father and Mother. We love you. We love you. We love you. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela kubaba umpostoli kanye nomama umpostoli. Ngibingelela ikhaya lezwi Daba indlu kaJehova. Ngiyabonelela egameni lenkosi uJesu. Baba, nginofakazi la engabutholayo emva kokuvuma izono. Sengizivumile izono, ngaba nokuthula nje emphefumulweni kakhulu. Sengize ngiyaphupha-ke ebusuku, phupha engathi siyahamba namantombazane amabili angakamamukeli uJesu. Sihambe endaweni embi elusizi, umhosha ogcwele amanzi nodaka. Siyahamba la
siyaphoxa siyabisha kuhambe kalula, sihambe-ke size siphumele ngaphesheya. Mase siphumele ngaphesheya bese ngokuba ngathi khona izwi lithi nazi indlela ezimbili ekufanele nihambe ngayo. Wena mama uzohamba ngala, amantombazane ahambe ngala. Indlela zethu kayifani. Le amantombazane yimbi, inothuli, inamatshi, inesigodi, inako konke. Eyami indlela yokukhaphetha abahlaza kwathiwa ngihambe ngayo. Ngabuka ukuthi usho ukuthi mawusuvuma izono, ngisho noma ngabe abantu uyazalana nabo, kodwa indlela zenu ziyahluka. Wabuya-ke futhi baba ngaphupha ngelinye ilanga, ngaphupha engathithi ukhona umuntu ongitshelayo othi izwi lithi njengoba usuvuma izono zakho awusafanele uhlale nabanye abantu, nansi indlu wakhelwe yona. Mangithi ngiyayibheka le ndlu yinhle yakhiwe kahle, inamawindi amakhulu, amaglasi amakhulu. Bese kuba khona umyalelo kule ndlu engena kuyona, kuthiwa-ke uzohlala uvalileke la, ngoba uma ungavalile zizongena igcwele la ngaphakathi zigcweleze. Nempela-ke baba ngahlala lapha endlini ngavala. Kuthe ngelinye ilanga ngase ngithi angivula amawindi. Mangithi sengiwavulile amawindi kube khona izwi lingimemeza lithi hayi bophuthuma uyovala amawindi, nasi isigebengu siza. Uma ngithi ngiyaphuthuma ngivala amawindi, ngilivale iwindi, kodwa bese ngilunguza. Hawu, mangibheka la ngibuka lapho la siqhamuka la kuthiwa siqhamuka khona isigebengu, hawu ngibone umuntu wesifazane ugqoka ingubo yami. Angimboni ngenhla, kodwa mangimbheka ngenzansi imina, izitho ezami nengubo yami nezicathulo. Bese ngiba nento yokuthi umuntu omdala lo ngaphandle uyafuna futhi manje ukungena nezinto zakhe ngaphakathi. Ngakho-ke abazalwane ngizoqwashisa abazalwane ukuthi umuntu omdala akaphumule ngathi noma sesizivumela izono, kodwa yena uyafuna ukubuya azovusa izinto zakhe zokungcola ngaphakathi kuthina. Ngiyabonga kakhulu-ke baba. uJesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelela kubaba uNsibande, ngibingelele kumama nasemndenini wakaNsibande kanye nabazalwane bonke ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabonga ithuba lokufakaza, ngiyabonga kakhulu. Ngizofakaza mayelana negama elithi uJesu Kristu uyinkosi, isivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi. Sinamandla kakhulu lesivumo leso lesi sithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngikhumbula ngiphupha nje emgwaqeni engangikuwo, ngathi gcwele amadimoni amaningi. So ngangikwelinye idimoni ngithi ngegama laJesu. So hayi ukuthi igama laJesu asebenzi, liyasebenza, kodwa lela dimoni lalisenza kancane ukuthi lingabi fast. Kodwa ngemuva ngezwa abanye obhuti bephethe amabhayibheli bethi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Nami ngavane ngafikelwa ukuthi athi ngivane ngisho nje, ngithe ngisathi nje uJesu Kristu uyinkosi, lafanele baleka idimoni, angilazi nokuthi lipheleliphi. Amandla egama esivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amandla nje ngifakaza ngamandla engawabona kulela ephupheni lami, ngoba ngangisasana nakufika la ekhaya lezwi ngathi ngiphupha leli phupho leli. Okunye ngizofakaza mayelana nokuvuma izono. uNkulunkulu wangenzela umusa kakhulu, ngoba ngenkathi ngithola idate sekumele ngivume ngibhale phansi izono zami, ngaba nokuthi Nkosi yami, ngizobhala izono kusukela ngisasemncane, ngizokhumbula kanjani yonke lento lengaka, ngoba ngaleso sikhathi ngangibona ngingakhumbuli lutho. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu, uNkulunkulu wayengikhumbuza, ungikhumbuzile ilokhu izono eziningi engangizenza. Ezinye ngize ngiyibuza ukuthi mina ngenza lento le, ngiyibuza ukuthi hawu mina ngenza lento le. Amandla enkosi uJesu engikhumbuza, okunye kwesinye isikhathi ngiphuphe ngivuke ngibhale. Nkosi uJesu ingisize kakhulu ekubhaleni izono. Nawe baba ngiyabonga kakhulu iy'nkonzo engihlezi ngiyithola usuku nosuku, ngoba nazo ziyangisiza ukuba ezinye izono ngikwazi ukuyithola ngiyibhale ngey'nkonzo ohlezi usifakela zona ngosuku nosuku. Ngiyabonga nje baba, ngiyabonga nje kakhulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Baba umpostoli, ngiyathemba ugcinekile. Nofakazi ngokuvuma kwesono.
nginobufakazi ngimbonela uNkulunkulu mina ekhaya lezwi. Ngisesekhaya lezwi nje ngingakafiki nasentabeni. Ngambona uNkulunkulu ngisaqala nje ukubhala izono zami sengitshela baba umpostoli. Nanosuku engavuma ngalo kwakunezimpi ezisimangaliso. Yazi ngangilwiswa ekhanda kwakugcwele. Ngithi ngingathatha umkhosi. Uyazi ilwa noma sengisemkhosini. Ngaba nezimpi ngempela ngizovuma izono. La ngabona khona ukuthi inkonzo yokuvuma izono iliqiniso uSathane uyayilwisa. Wayelwisa kakhulu. Kanti inkonzo yokuvuma izono useyilwisa nje uSathane ngoba sekufika idate yami yokuvuma. Ngisabhala vele uSathane wahle uNkulunkulu wambonisa ukuthi unguNkulunkulu. Kwaba nezinto ezenzekayo empilweni yami ezavuleka ezazivalekile zeminyaka sengibala iminyaka engabo 20 something zavuleka lezo zinto nje ngisabhala. Kwaba nomzalwane ke futhi ose Cape Town ngamfaka ekhaya lezwi. Mangisemfakile ekhaya lezwi ngamtshela ke nangokuvuma kwezono. Wangibuza wathi uzwa nje lokukhulunywa ngokuvuma kwezono abantu bebonga egroupini ngathi impela kunjalo. Owasethi hayi ngizovuma nami izono ngathi ayikho inkinga. Ngamlayela ngamtshela ukuthi imigomo yala ekhaya ihamba kanjani. Wathi ngeke uunderstand sis. Ngathi kwenzekeni. Wathi ngiphuphe la endlini yomlungu senze eCape Town. Ngibophe imithwalo yamaplastic odustbin abangakanani. Ngibakhipha. Wathi abangakanani ngayibuza ngathi uDoto ongakubuyaphi. Uthi wabuya kimi lo sisi wathi kanti inkonzo yokuvuma izono sisi inamandla kangaka. Bengingakaqali kwaqala bengisakhuluma nawe ngithi ngizovuma. Ngavele ngabona isimanga so plastic ukuthi ngaze ngaxoxela ngisho umlungu njengoba sengivuka sengufonela ke. Ngamtshela ngathi namandla inkonzo yokuvuma izono. Kodwa uSathane akafuni. Uyayilwisa. Sivukelwa nabantu, sivukelwa nayi. Yazi nayi abantu nje sibaziyo basivukela. Ngenkonzo yokuvuma izono akusafuni nje ukuthi ubuze inyama nagazi. Bona sekufuna uthathe lokho kusho. Ngoba phela kusezwini vele. Ukuvuma izono nje kusezwini. Sekufuna uthathe wena lokho okuzokusiza. Ungabuza umuntu, ungabusaqalaza umuntu. Ngoba vele uzokuphazamisa. Inkonzo yokuvuma izono iyalwiswa. Inezinkulumo kakhulu. Uma ungaqinanga enkosini ungagcina ungasavumanga. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngagcina ngivumile. Ngilwiswa kunjalo. Yo, mangicabanga lenkonzo ngangilwiswa baba. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela kumama Ntsibande, ngibingelele kubaba uNtsibande, ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngibingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelela. uJesu Kristu uyinkosi. Ngizocela nje ukudlulisa ubufakazi seside sona isikhathi. Ngomhla ka-11 March ngavuka ekuseni baba ngalalela ubufakazi engakuthola kufakiwe. Mangilalela ngathola omunye usisi noma umama owayifakaza ngokuthi uyasebenza lapho esebenza khona. Kufanele umphathi wakhe owesifazane emwashela amabhulukwe wakhe, ayinela amabhulukwe wakhe bese elungisa ingane eney'nwele ezenziwe asafakwe imithi le efakwayo. Uthi lokho kwakungamphathi kahle yena mayisebenza. Kwafika enhlizweni yami ukuthi nami ngiyasebenza emsebenzini wami engiwenzayo, ngiyawathunga amabhulukwe. Emsebenzini wami engiwenzayo kakhulukazi ngibe ngithungele nabantwana besikole abafana, ngibanciphisela amabhulukwe ney'ngane zesikole ngiziphethela iy'keti. Wangihlaba lobo bufakazi bangilimaza emphefumulweni wami. Ngadicide ngaleso sikhathi ngathi inkosi ngiwuyekile lo msebenzi wokwenza ukuthi nginciphisele amabhulukwe, ngiwayekile. Ngaya ebhukwini lami ngabhala ngaxolisa enkosini. Ngase ngiyakhuleka ukuthi uNkulunkulu angiphe amandla ngingadingeki ukuthi ngiqhubeke ngiwenze lo msebenzi. Ngokusizwa inkosi ngayeka, kwayekeka. Noma kwakunzima kama-customer ami esengiwazi nawe esekade engazi ukuthi meke wathenga ibhulukwe uzoza kumina ngimenzele. Sahlukana nama-customer ami ngenxa yokuthi ngizwile ukuthi ngahlatshwa ubufakazi bamama oyifakaza ngabo. Ngicela ukusho baba ukuthi impela lithi izwi lenkosi ububi bethu buyasitheza okuhle uNkulunkulu afisayo ukuthi asenzele kona.
NgoNovemba wonyaka ophelile nga-aplaya kwamasipala, ngi-aplayela ukuyofaka iy'mpahla zami engiy'thungayo e-mall. Kunesitolo umasipala asenzele abathunga abasebancane ekuthungeni. Ngokuvuma kwami leso sono, ngavuma futhi ukuhlabeka enhliziyweni, ngahlabeka ngase ngiyadicayida ngaleso sikhathi. Ngathola baba i-email ngomhla ka-11 March ekuseni ngabo-9, ngathola i-email ethi wena bekufanele ukuthi ngisayinile i-contract ngoFebruary. Yangena ngomhla ka-11 March yathi ngivulelekile isikhala mangisayine, ngilethe i-compliance yami yonke yebhizinisi egameni likaJesu Kristu inkosi. Ngifuna ukuthi uJesu Kristu inkosi namhlanje ziyangena. uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela kubaba noma Nsibande egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngalabazalwane engibatholile siside isikhathi ngingenile egruphini, kodwa uNkulunkulu sembule izinto ey'nkulu nokwenza ukuthi ngifise ukubabona abazalwane nje bonke ngenyama yami, ngoba angibazi ngenyama, ngazi iy'thombe kuphela. Emva kokuthi sengitholile i-date ngabhala izono zami, uNkulunkulu wavele wenza isimanga. The following day nginabantwana abawu-3. The following day abantwana bami kwavele kwasa bakhishwa izisu bonke, balunywe izisu zabakhipha. Mina ngangena kuma-period, ngakusasa kwakhona ngaphathwa ikhanda elalingisakaza, lehla kungathi lehla ngohlangothi. And ngangikade lapho ngibhalile because ngangizwile ubaba wayeshilo ukuthi zonke lezi zinto ebesizenza sipreventa, sivikela ukukhulelwa noma siphuza amaphilisi, mina ngivale ngisho ukuvala-ke. Kodwa ngavele ngangena kuma-period ngakusasa ekuseni. Emva kwalokho ngavele nganephini esohlangothini, ama-tubes mangabe uvalwa iside lawo lingalaka right, yonke leyo part ibibuhlungu ithunukala, ngiphethwe nayikhanda. Ngathi uNkulunkulu angizukuphuza amaphilisi, nalezi ingane angizukuyinika lutho, ngoba ngiyakholwa ukuthi uyasidiliva njengamanje. uNkulunkulu-ke uye wathembeka ngoba kuvele kwenzeka isimanga. Ngithe ngisabone kanjalo ngabona kuney'ngane ngathi ziningi embonweni, lelo ephupheni-ke manje ziningi. Lokho kwey'ngane ey'khishwa izisu bekwenzeka live, ziningi embonweni, ngiy'nikeza ukudla zonke. Emva kwalokho ngakusasa kwakhona ngalala ngaphupha, kwangathi futhi ngisekhaya egcekeni ngizwa i-voice iqhamuka ithi kimi, lalela-ke iy'ngane zakho zonke njengamanje sey'bhilonga kuwe, sezingezakho ngokuphelele manje iy'ngane zakho zonke. Ngase ngithi mina ngiyabonga Nkosi. Emva kwalokho kwase kuthiwa-ke nomsebenzi, ngoba ngivele nga-resign emsebenzini ngenxa y'nkinga ebezikhona, wangiphelela umsebenzi. Ngabona ukuthi angisheshe ngi-resign ukuze ngingaxoshwa, nga-resign. Yathi le voice, nomsebenzi wakho usufikile, usukhona. So nje ngiyambonga uNkulunkulu, kuningi engabe ngiyakufakaza, kuningi, kodwa ngiyamkholwa uNkulunkulu uzolenza icebo ngibabone live abazali. uJesu Kristu oyinkosi, ngiyabingelela babe kuwe Dr. Estienne Nsibande naku-Dr. P.P. Nsibande. Ngiyanibingelela badali bami ensambama. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaleli thuba lekangipha lona. uJesu Kristu inkosi. Babe bengicela kubuda kokuthi timpahla leti ngingakafiki kahle masofuna kutishisa njengoba usekudzeni babe, bengicela i-VN noma emavesi ekutishisa ukuthi ngente njani babe mangifuna kutishisa. Ngiyabonga Nsibande. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyaxolisa ukudelitha imani ibe yinde i-VN. Ngiyabonga baba kakhulu ukungena ikhaya lezwi nokuthola inkonzo yokuvuma izono, ayidingi kutolikwa.
uNkulunkulu uyasikhulumela ama-confirmation uyazenzela. Nami baba mangibhala uNkulunkulu bezenzela ama-confirmation, ngibone ukuthi hhayi akusiyona ingqondo kaBaMtsibande, uNkulunkulu lona. Ngoba uNkulunkulu kuphela okwazi ukukhumbula, akukhumbuze izinto owazenza usemncane nezinto esazenza ebusheni. Thothi mina sengiyikhohliwe kodwa uNkulunkulu akayikhohliwe. uBaMtsibande ubezozazi ngani. Siyabonga baba. Nami ngelinye ilanga ngibhala ukuthi ngangingazwananga nomunye umntwana uStepson. Mase ngibhalile kwaba nomuntu ongithathayo ephuphweni, ngathi mangithi ngiyabheka kwangazuthi sekufakwe ifensi phakathi kwami naye. Makufakwe le fensi noma kuwukuthi angathi uyathuka noma ungijikijela ngamatshe ney'ngane ey'ncane, ngiyacabanga ukuthi iy'ngane lezo muntu owayesuke epreventa zizama ukungijikijela, wangithatha wathi asihambe wangisusa lapho. Wangithatha ngelinye ilanga futhi ngibhalile, wangikhipha kwelinye igumbi. Kulelo gumbi kwakunabantu abashile, sengimangele benza into, umuntu wenza into ayeyenza emhlabeni. Ngithi mina hawu, noma umuntu eseshe kangaka usaqhubeka. Wathi le ngangihamba nayo izinto umuntu akade yenza emhlabeni usaqhubeka nayo. So ube nakho nje ukuthi mangibhalile kuba ngathi impela ngikhona impela, noma isesihogweni noma amakamera athile, kodwa angikhiphe kulezo zindlu ahambe nami. Ngasho ukuthi hayi ngeke ngempela uNkulunkulu kuningi baba, ngisho ukubhanga abantu besilisa noma babengagcine bengazanga, kodwa spiritually kusuke kusayimpi. Ngathi mangibhala isono sobufebe sokubhanga abantu besilisa, kwangazuthi sekukhona ofikayo ozokhuza angathi baphathileni ibhamu, ngoba shuthi bengibaqhathile kwela komoya bekusanjalo. Kuningi baba engingakukhuluma engingakusho. uNkulunkulu engithatha ngalesi khathi ngibhala, ngibe nombono angikhombisa ukuthi bekwenzeka kanje, kwenzeke kanje. Ngambonga uNkulunkulu, ngabona ukuthi yabo indaba yasekhaya lezwi akuyona into okufanele ulokhu uyikhuluma nanoma ubani, ngoba umuntu ngempela ngaze akudukise, akuphuce oku-right, akunike oku-wrong. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya kwaNtsibande ngesivume sithi uJesu Kristu inkosi. Bengisacela ukudlulisa nawo umyalezo noma umbono engaba nawo emva kokuthi kuthunyelwe ikhalenda ekhaya lethu. uJesu Kristu inkosi. Emva kokuthi kuthunyelwe ikhalenda ekhaya lezwi, ngaba nomkhuleko ngicela enkosini ukuya enkonzweni entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. uJesu Kristu inkosi. Emva kwey'nsuku embili noma kusuku olulodwa, ngisakhumbuli kahle, inkosi uJesu yangiphendula ngombono. Ngingena entabeni yendlu kaJehova, ngingena ngomnyango lo owawuvaliwe ngephasika. Ngingena abazalwane babodane basukuma, kungathi umshado. Abazalwane basukuma bajabula bathi haleluya uJesu Kristu inkosi, haleluya uJesu Kristu inkosi. Ngangena the mase ngiphakathi nendawo ngimile, ngibona uMaMtsibande egqoke ingubo emhlophe ehleli ngala kwakuhleli khona u-Apostle Ntsibande ngephasika. u-Apostle Ntsibande ehleli ngala kwakuhleli khona abadumisi. uJesu Kristu inkosi. Mengingena engibuka uMaMtsibande ethi hey, njengoba sijabule kangaka sikwamukela, kube ukuthi esazi lakho lokuvuma izono uliphethe. Ngabheka phansi ngayiphathaphathaza ngelicinga, ngathi we, ngoba ngishilo nje sekumele ngibuyele emuva ngiyolilanda. Engazuthi mengicabanga kanjalo u-Apostle Ntsibande uyangibuka, uyayizwa imicabango yami, uthi hayi phela-ke uma kuwukuthi awuliphethi esazi lakho lokuvuma izono, uma kuwukuthi uyivumile izono, wayivuma kahle, wayishiya, igama lakho kumele libhale kule ncwadi. Ungazuthi le ncwadi noma leli esazi likhulu, linamapheji amaningi, ligcwele amagama abantu. Ulipheqe u-Apostle Ntsibande, lipheqe licinge igama lami kulo, eze elithole ngasekugcineni. Engazuthi la akuthola ngakhona sekusele amapheji ambalwa, leli esazi noma le ncwadi iphele, ephelelwa amapheji. Leli ncwadi igcwele amagama abantu asebeyivumile izono bazishiya.
uJesu Kristu inkosi. Uma ulithola-ke igama lami, abazalwane bevidane besukume futhi bejabule bethi uJesu Kristu inkosi. Haleluya, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngisamile kanjalo ngijabule, kuqhamuka usisi engibambe, engidonse kahle, engikhombisa indawo yokuhlala. Ngithi nje ngiyahlala phansi kube ukuphaphama kwami. uJesu Kristu inkosi. Ngagcina-ke sengifinyelele ekhaya entabeni yendlu kaJehova, enkonzweni yangephasika. Uma ngifika abazalwane bangamukela ngendlela okwenzeka ngayo embonini. uJesu Kristu inkosi. Nosisi owangidonsa wangihlalisa esitulweni, wangikhombisa isitulo ekumele ngihlale kuso. Ngambona ekhombisa abantu indawo, ngangingazi ukuthi kunabantu abango-Asha abasizayo. uJesu Kristu inkosi. Ngaphatheka kahle enkonzweni yangephasika, ngimusha ngifikile. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga ukuthola ithuba lokudlulisa lo mbono noma lobufakazi ngokuvume izono ekusazini. uJesu Kristu inkosi. Phinde ngixolise futhi ukuthumela namhlanje. Bengikade ngihlaselekile ngoLwesine, sekumele ngithumele lo mbono. Ngavedane ngagwazwa yithambo nje imphinjo, kade ngidla amanqondo, langigwaza langena ngaphakathi, ngizwa ukuthi kubuhlungu. Kepha ngalokhu ngimthembile uJesu Kristu, wavuka nobufakazi obudala engangingakulalela usisi, umama othi yena uma ekhulelwe ulinde iy'ngelosi zize zizomtetisa akaye esibhedlela. Ngaba nethemba lokuthi Nkosi Jesu uzongisiza ngaleli thambo ebekade lingigwazile, noma ngase sengiphelelwe yithemba ngithi hawu kusho ukuthi ngizodlula emhlabeni. Lokhu ngithi uJesu Kristu inkosi. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ithambo laphuma, njengoba sengikwazi namhlanje ukuthumela umyalezo. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabulisa utata nomama, ngibulisa ibandla lonke likaNkulunkulu ngesivume sithi uJesu Kristu inkosi. Bathandekayo, ngikugogo uphiliswa, hayi ndizipha igama elithi ndikuphiliswa. Bathandekayo, ndaphiliswa. Ngizobonga uNkulunkulu ngokuthi angirholele ekhaya lezwi la kwakufuna ukuba ndiyokhonza khona uNkulunkulu ukuze ngive iqiniso eliphelele ngoNkulunkulu. Bathandekayo, ndiyaphila ekhaya lezwi. Bathandekayo, ngizobonga, ngizophakamisa amandla nobuhle bukaNkulunkulu, ubuhle bukaJesu. Bathandekayo, ngiyayibonga kakhulu leya nkonzo yokubhala phansi izono. Ngiyayibonga inkonzo yokubhala phansi izono engathi ukuba ngizibhale ngavele ndalula, ngabalula kusukela ngaleso sikhathi. Zange ngiphinde ngisindwe umzimba, ngalula. Bathandekayo, ngeva nje ngiphila nje imimoya eyayingimemeza. Sengiyabheka, ngiyabona uNkulunkulu wayefuna ngiqale ngizofika ekhaya lezwi before ayiqede, ukuthi ngazi uba mangivuma izono kuqala and then ndibhabhadiswe futhi emva kwaloko ngiphile sengazi iqiniso manje. Kumnandi kwazi iqiniso likaNkulunkulu. Bathandekayo, ngithi ngizobonga uNkulunkulu ave ndiphila kamnandi. Ndithi sendiwugogo umanqa ngizukuphila ebusheni bami, ebukotini bami, ebumameni bami. Ndimkhonze uNkulunkulu ngikhononda, ndingaphilanga imoya ingihlalele. Kodwa manje sendiwugogo, ndiwugogo ophiliswe. Bathandekayo, ngugogo lula. Bathandekayo, ophilile. Ngizobonga uNkulunkulu. Bathandekayo, futhi ngohlala ngimonga ngale mpilo, angikaze uvala lo mlomo. Ndithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi Baba. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba Msibande, ngibingelela kuMamsibande, ngibingelela abazalwane basekhaya lezwi, ngibingelela abazalwane basentabeni kaJehova. Ngizothula nje ubufakazi bami Baba bokuthi uma usubhukhile walithola usuku waqala wabhala izono zakho, uNkulunkulu uyaqala asebenze impilo yakho. Nayami ngimbonile uNkulunkulu eqala esebenza impilo yami. Kube ngathi nje Baba ngisephusheni ebusuku, ngiyiphupha lento, ngisekhaya ngizongena egarage
kugcwele lonke uhlobo lwamaplastiki, ayikho ngisho indawo kubeka unyawo. Ngathi ngithumeza ingane ngithi ayingilethele umentshisi ukuze ngizokhona ukushisa izibi ey'gcwele egaraji. Ngibuka uNkulunkulu lapho uma ngiphaphama ngathi shuthi uNkulunkulu uyaqala uyayisebenza impilo yami, lezi zono zami ebeziningi nginazo. uNkulunkulu uyaqala manje uyayisebenza. Kuningi nje baba uNkulunkulu akwambulayo ngamaphupho ebusuku ngilele. Nezono zami uyazembula usuku nosuku. Nje uNkulunkulu wangibulela ngigqoke nje isiketi ebesisifushane. Engathi kunabantu besilisa ababhizi bayangibuka ngigqoke lento emfushane. Engathi ngiyazama ukuyidonsa lesi siketi esifushane. Kodwa sengavuma ukudonseka. Ngibuka uNkulunkulu emuhle ukuthi uNkulunkulu uyayibuyisa izono zakho zonke. Ngiyabheka nje ukuthi uma ubaba bekuwusuku olufushane nje athi namhlanje kusasa vuma izono zakho. Ziningi izono beyingasala. Shuthi uNkulunkulu wayibonile ukuthi le nto akayenze ngale ndlela ukuthi asibhale phansi, asinike isikhathi esanele sokuthi akukhumbuze zonke izono. uNkulunkulu imbone engikhumbuza nami izono zami zonke engizenzile. Ngiyabonga kakhulu baba ngekhaya lezwi. Ngiyambonga uNkulunkulu sengathi ngahle njalo ekubusisa. Uyasakha baba. Siyambonga uNkulunkulu ngawe. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen baba. Yesu Kristu inkosi tata. Ndiyabulisa kuwe tata nakumama egameni likaYesu waseNazaretha. Tata ndizobonga amandla kaThixo. Ndiyambulela uThixo ondincedileyo ngethuba ngobusuku kwakuzosa ndivuma izono tata. Ndaba nephupha ndaphupha ingathi sibulela ukutya kule ndawo. Qha andaqaphela noba sisenkonzweni nakodwa ke kukhangeleka ungathi kwakusenkonzweni. Andiqinisekanga tata. Xa sibulela ingathi sicula iculo elisecilongweni. Indawo ethi libongwe ngabantu, libongwe ingelosi, alikho elinye igama. Ndiphakamisa amandla kaThixo yandinika ithemba lento. Ndiyabulela kakhulu tata. Kwafika ithuba loba ndithethe nawe ledlula kobunye ubusuku xa ndilele. Ndaphupha ndilahlekwe yibheki. Ndayikhangela le bheki ndibuze ebantwini ndibuzisa ngayo. Zange ndide ndiyifumane. Xa ndisothuka ndothuka ndacinga uba uThixo uyabonakalisa uba ikhona into esusiweyo apha kum. Ndambulela uThixo kakhulu. Ndiyambonga uThixo tata ngawe kakhulu. Ndabe tata ndinengxaki yesibeleko ndihamba esibhedlela kodwa into entsha tata endisandula ukuyiqala le yasesibhedlela. Besathi ke ngoku kunayo khona inyama efuneka ithathiwe apha kum ukwenzela uba kuyotshekishwa le nto elapha kum uba kunoba yintoni. Xa ndisiwe etheatre bafike babona bona uba kungcono kuvele kukhutshwe isibeleko. Ndibonge amandla kaThixo tata. Andibonganga enye into ngoba kaloku kuyintando yakhe ukuba abone uba okungazundilungela kungcono kube kususiwe. Ndabulela ngendlela yena andenzele ngayo. Ndiyayibonga imimangaliso kaThixo tata. Ndiphilile. I-operation yenziwe yaba yimpumelelo. Kwaba kuhle. Kwangummangaliso ngoba abantu bahamba bade badinwe behamba ezibhedlela kodwa ngenxa yenceba kaThixo. Ndiyayibonga imisebenzi kaThixo. Ndiphakamisa udumo lakhe. Ndithi udumo kuNkulunkulu kweliphezulu noxolo emhlabeni. Baba ndiyabulela kakhulu. uYesu Kristu uyinkosi tata.